Hawu masalwane. Hayi, sebekhona. Abemnyakho masalwane. Angazi kwezenjani lapha yakho. Engathi ngiyahla ngifike ngithi ayibongela phela. Uyangizwa ukuthi ngiyezwa. Asitheni amen makhona. Asitheni amen makhona. Ngithi mina ngeke ulibone ungaphendukanga. Ngoba nalelo kulona yigama linesonto nalo. Asitheni amen makhona. Bengenze njani ulibone unjani ungaphendukanga. Izandla abantwana the men of God sebekhona. Sebephumile. Asiphumile insizwa lo abasafaka phakathi bezaphathele futhi. Bezaphambili bezaphambili. Efuthi bezaphambili. Bezaphambili futhi bezaphathele. Asayele uNkulunkulu izandla. Alright. Abasayele ubaba uzali izandla. Thank you. Hallelujah. Sabona abangcwele sebekhona. Ngisachitha isikhathi sengiyoba negeza egameni likaKristu Jesu. Thank you. Hallelujah, bazalwane. Hallelujah. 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 Sometimes Jesu. Hallelujah. Deben shouted. Hallelujah. Hallelujah. Painter rest. Hallelujah. I wish I knew Mom Linda, Mrs. Linda Rita, all the way from Sierra Leone. The Lord has raised her to give testimony to the church, to give testimony to all those who are looking to go to heaven. And I'm sure that you can see something good and give Jesus a battle of praise. Asimeni ngenyawo zethu. Simeni ngenyawo zethu. Ake siqaleni isivule sibonge uNkulunkulu. Thank Jesus that you are still alive. Ubonge uNkulunkulu ukuthi usaphila. Thank the Lord for you to see another day. Ubonge uNkulunkulu ukuthi ubone olunye usuku. I want you to close your eyes and begin to appreciate. Ngicela nivale amehlo enu-ke siqale sibonge Many Nkosini. have died now, they are in hell, they are in Baningi heaven. abafile, abanye bayesihogweni, abanye basezulwini. Lord Jesus, keep you up to this time. Kodwa uJesu ugcinile kwaze kwabe namhlanje. So begin to appreciate the Lord. Ngicela sivule imilomo yethu siqale sibonge. Father, we thank you. Lord, we bless you. We worship you, Jesus. Your name, Jesus, we honor your name. Be exalted, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ake sisho amen omkhulu. Almighty God, Almighty God, South Africa must praise your name. South Africa must praise your name. South
Lord, we are here for your work. Baba sizele umsebenzi wakho. Jesus, as I declare your message to the church, Nkosi njengoba ngithula umyalezo wakho may ebandleni. your will be done over your children's life in Intando Jesus' yakho name. mayenzeke empilweni We zabantwana pray bakho. that, Lord, may they understand and believe that this is message Khulekela from ukuthi you. baqonde bazi ukuthi umyalezo ovela kuwe. May they change their ways and hold on to your holiness and righteousness. Mabashintshe indlela zabo babambelele emgcoleni nokulunga May their kwakho. eyes be open to the true way today in Jesus' name. Amehlabo mawavulekele iqiniso ngegama Every act likaJesu. of unbelief, oh Lord, we come against it in Jesus' name. Wonke ama-plans omuntu ongakholwa Nkosi zimelana nabo ngegama We likaJesu. pray that, Lord, may they believe that indeed Jesus, you care and love them. Uma sikhulekela ukuthi Nkosi bonke bakholwe ukuthi wena uyabathanda We cover this nendaba. time with the blood of Jesus. Siyamisa igazi likaJesu kule ndawo. We pray that, Lord, may your presence be with us now. Sikhulekela ubukhona bakho bube nathi May manje. your angels take charge over this place. Ngelosi zakho mayiphathe kule ndawo. We arrest all the enemy in the name of Jesus. Siyabopha sonke isitha ngegama We likaJesu. thank you, Heavenly Father. Siyabonga uNkulunkulu wethu. You are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya engcwele. You are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya You engcwele. are welcome, Holy Spirit. Siyakwamukela moya engcwele. Jesus, you are welcome. Jesu wamukelekile. Jesus, you are welcome. Jesu wamukelekile. Thank you, Heavenly Father, Siyabonga Baba for being with us. ngokuba May nathi. your name be glorified. Igama lakho In likhazimuliswe. Jesus' name I pray. Amen. Amen. Bandla lisho amen omkhulu. Please be seated. Ningahlala phansi. We are sorry for being late. Siyaxolisa ngokufika emva kwesikhathi. You know, we are running the crusade in two ways. Niyazi bazalwane misimvuselele eziwu-2 endaweni We ngesikhathi were sonke. expecting on the other side yesterday, so my husband decided I would go and greet there and then come here. Besikade silindeleke kusukela izolo kulenye indawo. So namhlanje umyeni wami uyawacela siqale khona before size la. Without wasting more time, we'll go straight to the testimony. Ngaphandle kokumosha isikhathi sizoya ngqo ebufakazini. Before I go to the testimony, Ngaphambi kokuba ngiye ebufakazini, I want to read a portion of scripture with you. ngithanda ukufunda umbhalo othize kanye nami. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Isambulo chapter 8. I want you to know what the Lord is against in our life. Ngifisa wazi ukuthi inkosi yini emelene nakhe empilweni zethu. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Isambulo chapter 8 verse 10 verse 3 to 10. Yes, 3 to 10. 3 to 10. For what the Lord could not do, Lokho uNkulunkulu ayengakwazanga ukwenza, and that was weak through the flesh. Revelation chapter 8, verse 3 to 10. Romans. ngephutha elikhulu sicela livulwe kwabaseRoma. Nothi isambulo kwabaseRoma chapter 8. For what the Lord could not do, Ngokuba abakwenyama, and that it was weak through the flesh. ngokuba lokho kwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama, God sending his own son wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe in the likeness of sinful flesh, ifana nenyama yesono, and for sin, condemning sin in the flesh, nangenxa yesono walahla isono enyameni, that the righteousness of the law might be fulfilled in us, ukuze umyelo womthetho ukuthina esingahambi ngokwenyama, who walk not after the flesh but after the spirit. esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama, but they that are after the spirit the things of the spirit. nalabo bakamoya banaka okomoya. For to the carnal minded is death, Ngokuba ukunaka okwenyama kungukufa, but to the spiritually minded is life and peace. kepha ukunaka kukamoya kungukuphila. Because the carnal mind is enmity against God. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. For it is not subject to the law of God. Ngokuba akuthobeli umthetho Neither kaNkulunkulu. indeed can be. Yebo futhi kungekwenza. So then they are in the flesh cannot please God. Abasenyameni abanakuthokozisa But uNkulunkulu. ye are not in the flesh, Kepha nina anisenyameni, but in the spirit. kodwa nikuye umoya. If so be it that the Spirit of God dwell in you. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini, Now, if any man has not the Spirit of Christ, kepha umuntu engenayo umoya kaKristu, is none of his. lowo akasiyo And wakhe. if Christ be in you, Kepha uma uKristu ekini, the body is dead because of sin, umzimba ufile ngenxa but the yesono. Spirit is life because of righteousness. Kepha umoya unguphila ngenxa yokulunga. My name is Mrs. Linda Paul Rika. I'm formerly known as Sister Linda. Ngingunkosikazi
ngazi uMrs Linda Rika ngaziwa kakhulu ngoSister Linda. Before I share with you the revelation how it comes about, Ngaphambi kokuba nginamtshele zonke izambulo inkosi eyangitshela zona. I want to give you brief history of my past life. Ngicela uqale ngimchazele kancane ngomlando wempilo ebengiyiphila. I was a sinful Christian. Bengumzalwane oyisoni. I go to church. Ngiya ebandleni. I'm a choir in the church. Ngiyahlabelela enkonzweni. A big crowd more than this. Ibandla elikhulu kunaleli. In our country, it's one of the biggest church. Ebandleni le endaweni yethu lesihlala khona ezweni lethu kuyibandla elikhulu elaziwayo nje And kakhulu. our pastor is known. Nomfundisi wethu umfundisi owaziwayo endaweni. So, Manje ke my knowledge of eternity, ulwazi lwami lengunaphakade. I believe there is heaven and I believe there is hell. Ngangikholwa ukuthi likhona izulu nesihogo. But the way they describe hell, Kodwa indlela ababechaza ngayo ngesihogo. I don't believe that God will be so wicked to put us in hell and live. Angayicabangile ukuthi uNkulunkulu angakhohlakala kanjalo aphonsa abantu esihogweni endaweni And they esabela have kanje. never preached to me about hell in my church. Futhi ke ebandleni lethu abazange bashumayeze kakhulu All ngesihogo. they preach is prosperity and the grace. Yonke into ababeyishumayela indaba yomusa nendaba yokuphumelela. How to prosper, how to get wealth in this world. Ukuthi materially. uphumelele ube nezinto eziningi zalomhlaba. The pastor have never told me about hell. Umfundisi wengakaze angitshelele lutho ngesihogo. I love going to parties. Ngangithanda ukuya emaklabhini kuyophatha. I like looking good, sexy. Ngiyathanda nje ukuthi kumuntu esifazane I ohalelekayo. was bleaching my skin. Ngangijwayele ukufaka ucream ukuthi ngiyigcobe ngishintshe isikhumba. Following the world, the things of the world. Ngangilandela yonke into ekhona ezweni. I was even tattooing my body. As you see, this is tattoo, permanent tattoo. Mangibheka nje ngangenza ama-tattoo emzimbeni wami. Yabona nje ungibheka la ama-tattoo lawa apha angena As kusuka. I told you yesterday that we are three, we are orphans. Njengoba ngangiyintshela ke nje sasibathatha ekhaya lethu asinabazali. I have to take care of my younger ones. I have to take care of myself. Fune ngiyinakekele mina bese nginakekele odadewethu labancane nami. Nobody to help us. Engekho umuntu ozosisiza. I decided to date men, Ngathanda ukuthi avele ngijole namadoda. including married men. Nabantu abashadile futhi kwesinye I isikhathi. live a life to satisfy my flesh. Ngangiphilela nje impilo ukuthi nganelisa inyama yami. I don't care what the Bible says because they don't preach too much about sin in our church. Nganginganandaba kakhulu ukuthi eBhayibhelini bathini ngoba vele kwangashunyayelwa kangako mayelana I nesono. always believe that there is grace. Ngangikholelwa kakhulu ukuthi kunomusa nje. God no, I don't want to live this life, but nobody, I don't have a husband and I have to feed, I have to pay my college fee, I have to help my younger ones, so obviously I just have to sleep with them. Inkosi yayazi ukuthi le mpilo angithanda ukuyiphila kodwa manje ngizokwenza njani? Fune nginakekele odadewethu abancane, fune ngikhokhele isikole, fune nginakekele umndeni ngondle wonke umuntu. Manje ngaqhubeka I ngayiphila. was dressing naked dressing like wearing short things, you see your breast, your leg, all these things. Ngangigqoka izinto ezimfishane, ngigqoka nje izinto eziveza umzimba, ngiveza amabele ami, ngiveza amathanga, izinto ezimfishane nje lezi abayigqokayo. I used to barb my hair like a man, I used to tint my hair, put weave on, all these things. Ngangigunda kamakhathi lawa aqondisa ikhanda inwele zami isala phezulu njengendoda, ngizenze nje ikhanda lami ngithanda ukwenza ama I hairstyles. smoke cigarette, drink alcohol. Ngangibhema ugwayi futhi ngiphuze notshwala. Just to feed the worldliness, to show that we too we are in the world. Ngangenzela nje ukuthi ngamkeleke namezweni ikhombisa nami ngisekhona emhlabeni. And you know, this is the life today many sisters and many brothers are living to show that they too they are moving with the world. Lena ke impilo engiyichazile impilo yabanye abazalwane futhi abakhona la bayiphilayo namanje. I don't believe all these things matter to God. Ngangayikholwa kulezi zinto ziyinkinga ngako I was uNkulunkulu. just taking it as my life. Ngangithi hayibophela impilo yami. What that matters to God is the heart. Into ebalekile uNkulunkulu inhliziyo. As they used to tell us that don't lie, don't do this. Njengoba sitshela ukuthi ungaqamba manje ungenzi lokho ngicabanga ngendaba yenhliziyo. So I have a sister called Sister Finda. Manje nodadewethu igama lakhe nguFinda. Came to know a church called Watchman Catholic Church. Unebandla ke alaziyo kuthiwa iWatchman Catholic Church. It's a born again church like what we are preaching now, they are preaching it. Liyibandla ke lelesindisiwe lelesishumayelayo manje liyibandla lishumayelayo And na. I have one of my elder brother from Deeper Life Church. Bese ngiba nomunye kumfowethu nje okhonza ibandla lethu iDeeper Life. The church my husband came from. Ibandla ukuthi umyeni wami engishade naye uphuma They kulona. preach the total gospel, the true message. Bashumayela ivangeli eliphelele umyalezo kuyona wona. So one day my younger sister Finda Ngelinye ilanga udadewethu omncane kuFinda came to me and was telling me about the word of God. wabuye weza kumina ozongitshela ngezwi kaNkulunkulu. She said that I know you love God, Linda. Wathi lalela mdadewethu Linda ngiyazi uyamthanda uNkulunkulu. Because you will see how desperate to go to church, how go for choir Ngoba practice. wayeyibona indlela engangiyimisela ngama kuyo enkonzweni nokuhlanganyela amakuhlatshelelwa yonke lona. I'll be selling property to sow seed, to pay tithe, to do all this. Kwesinye isikhathi ngidayisa iy'mpahla zami ukuze ngikwazi ukutshala imali ebandleni nginikele ngikhokhe kweshumi yonke I'll be lona. buying gifts for pastors, living the life I want to live.
ngelinye ilanga ngiphinde ngithathe imali yami ngiyothenga izipho ngithengela abafundisi ngizama How my ukusiza life was attached to anointing or anything I want to do, I will anoint myself before going out. noma yini ke futhi engangenza empilweni yami impilo yami yayincike kakhulu kwi-anointing oil noma yini engiyenzayo ngiyigcoba ngala So my mafutha sister called me and told me that, Linda, you are wasting your time. udadewethu wangibiza wathi mdadewethu Linda umosha ixesha lakho Even the way you have dressed, I've condemned you. nandlela ogqoke ngayo nje usulahlekile Everything about your body is fake. yonke into egqokile emzimbeni yakho yamanga You are not proud of the way God make you. awuthokozile ngale ndlela uNkulunkulu akwenze You ngayo put on false eyelash, false hair, lipstick, you tattoo your face, your body. ugcoba amashiya lawa afaka inkophe zamahhala ufaka izinto egcotshwa emlimeni yonke into yamanga You wear the dress you used to wear to party, short skirt, and stand in the public and be praising God. ugqoka lezi ngubo ezigqokayo kade usemaphathini laphayana uphinde uyoma phambi kwabantu bonkulunkulu ngaso You make men lost at you, at your shape, all these things. You don't know that you are sinning against God. wenza abantu bakuhalela amadoda libe lekuhalela ubone ukuthi uyona uNkulunkulu ngalokho But because it was my younger sister, I did not listen to what she was saying. ngenxa yokuthi kwakudadewethu omncane kunami zange ngilalele I layeyisho said, then why did my pastor did not preach it? ngathi uba indawo umfundisi wami engayisho ngoma ukuthi Then iqiniso why did my pastor did not tell me that these things is a sin? yindawo umfundisi wami engasho ukuthi lezi zinto ziyisona And my pastor is doing signs and wonders. futhi umfundisi wethu kuwe nomangaliso emkhulu And he's calling the name of Jesus. futhi naye ubiza igama I likajesu said, what did he even know if you're a small girl? wena wazini wavele intombazane encanyana nje Because she was dressing the way I'm dressing now. wegqoka ngale ndlela engigqoke ngayo-ke So manje I yena always look at her. I told her that you want me to look old. ngambheka ngathi lalela ufuna ngibuye ngimdala njenganawe Who is a man that will marry me without me? bani umuntu ozoshada mina uma sengigqoke ingubo ezindanje Without showing my figure. ngingavezanga nje ifiga yami kancane I was telling her that. ngamtshela lokho So she was just praying, God, open the eyes of my sister. wakhuleka nje inkosi vula amehlo adadewethu She was crying and said, Linda, what shall it profit the man? All these riches you want. You want to look good. You want to dress this. You want married. You want this. Will you die? When you die, will you carry it? I was angry with her. wayedineka kakhulu keshumayela ekhala elila ethi kumina kuyokusiza ngani ukuzuza izwe lonke ufuna ukuqoqa imali ufuna ukuwina indlebo ufuna ukwenza yonke lento ufuna umshado mhlazane ushone lezi zinto uyiqoqela bani ngamdinelwa And the friends I was working with, I was working up to 20-something friends in the college. nginabangani bami-ke lapha ekolishi lapha esifunda khona babe u-20 noma ngaphezulu I was the leader. imina engangumholi And wabo you know what that means? To be a leader with other ladies that dress, you must dress. uyazi-ke nawe uma umholi wabantu besifazane kufuneka uma begqoka nje balandele wena So we do all kind of life, going to the party, sihambe-ke dating, siyojosa smoking. semaphathini sijole namadoda sibhema When I go to church, they pray, they anoint us, they give us grace, we go and live our life. masihambe senkonzweni basigcobe ngamafutha basithandazele basiphe umusa sibuyele Younger sister, my elder brother will be keeping telling me that this life you are living will not carry you nowhere. ngenkathi umfowethu omdala nodadewethu-ke engitshela omncane ukuthi lezi zinto engiyiphila noma le ndlela engiphila ngayo akuseyiyo ngeke ngikwazi But I ukuphumelela thought that is their own church doctrine. ngathi mina lento eniyikhulumayo yokugqoka kanje eyasebandleni leni So angeyona I yawo rejected it for long, for years. And ngayinqaba-ke le nto nje iminyaka eminingi ngayinqaba ngayichitha so one day, ngelinye ilanga Finda gets in contact with Holiness Revival Movement. ngelinye ilanga ufinda-ke wajoyina i-Holiness Revival Movement She has a dream of the rapture. waba nephupho lokuhlwithwa kwebandla Many people live after the rapture. abantu abaningi emva kokuhlwithwa kwebandla If you go to the YouTube, you will see her message there, my younger sister. uma ngase uhambe nje uye ku-YouTube uzokwazi ukuyithola lo myalezo In the morning, she was shaking ekuseni-ke wayesaba kakhulu and was explaining to me that I saw the rapture. ethi kumina-ke ngikubonile ukuhlwithwa kwebandla noma ukubuya kwenkosi ujesu But all what she was saying was not interesting me. kodwa kongaye kusho nginandaba I said, since they say the Lord is coming, the Lord is going, leave me alone. ngathi mina lebelethi inkosi iyabuyile inkosi awungekho So she gets in contact with one pastor, waxhumana nomfundisi othize and the pastor invited her to Nigeria. lo mfundisi wayesemmemela eNigeria That this message my sister got through the revelation is very good for young ones to listen. wathi le myalezo otholile muhle kakhulu ngisho nabasha So bangawulalela she told me that you want to go to Nigeria for a conference. wayesethi kufuna ukuya eNigeria ehambele I i-conference told her that you will not go to Nigeria ngathi nawe uyike lapho because the name of Nigeria is not good ngoba indaba yaseNigeria nje in ayiyondaba our country. la ezweni lethu But she eyed and then left with the pastor. kodwa-ke emva kwalokho yena waqhubeka nomfundisi So bahamba when we know that she has gone to Nigeria, mase sitholile ukuthi uhambele eNigeria I was very angry with her. ngadinwa kakhulu So when she returned back, mayebuye she came with CDs, books of Pastor Rika. wabuya ney'ncwadi zikamfundisi urika nama-DVD And one of our brother Sambo, nomunye kumfundisi okuyi-movement ekuthiwa uMichael Sambo that he got his own revelation in
2011 or 2009. Loyo ke wathathwa inkosi wanikezwa isambulo ngonyaka ka2009. So my younger sister was happy to get the message. Udadewethu omncane wajabula kakhulu ukuthola lemiyalezo. So when she returned back, she was telling me that I've been telling you. Wayesebuya ke kumele sekubalela bengikutshelile. Listen to this message. Lalela lemiyalezo ke So I manje. said, brief me, what is it? Wathi nasi ngitshela kancane ikhuluma So ngayo. when she started telling me, condemning my dressing, I Waqale ngitshela manje lahla ingubo zami ingubo zami ayifanele. was angry with her. Saqabana futhi. I told her never to play this CD in my house. Angaphindi ungadlalele endlini lento. Don't you ever condemn my dressing. Manje lingikhuluma ingubo zami. Don't tell me that I'm going to hell. Ngangitshela ukuthi ngisihogweni. No matter how I live my life, Nangaphila kanjani impilo yami. you are not the one that died for me. Awuwena wake wafa wangifeza. She saw that I was very serious. Wabona ukuthi ngisicabene So ngempela. what she decided to go for prayer. Wahamba kwahambela But umkhuleko. this thing keep on telling me in my heart that this my sister is telling me is fearful because it will tell me about hell. Lento ke manje enhlizweni yami lengitshela lento ayishoyo kumele ngisabe kakhulu ngoba ukhuluma So ngesihogo. I went to my pastor. Ngase ngiye kumfundisi I wami. told asked my pastor. Ngabuza umfundisi wami. I said my sister is telling me about hell. Ngathi udadewethu ukhuluma ngesihogo. And he's saying the way I'm dressing is not good. Uthi nalendlela engigqoka ngayo ayikho That yini. the Bible condemns it. Uthi iBhayibheli liyayilahle. Pastor, I don't know the Bible. Angilazi iBhayibheli mfundisi. Please tell me if it's true. Awungitshele makuyiqiniso. The pastor says a lie. Bathi umfundisi amanga lawo. Don't listen to her. Ungake uyikhathali ulalela la. Wash her. Wayesebemhlukumezile That umqondo. Christ has died for all. uJesu wafela wonke umuntu. The grace is there. Umusa ukhona lapho. So she called me and put me down. So wangibiza wangihlalisa phansi. And then he lay hands on me and prayed for me. Wase yangikhulekela. So when I returned home, Mangibuyele ekhaya. I told my sister Ngatshela dadewethu. that these things they have told you is a lie. Kulezi zinto abakutshela zona la kuphuma khona Don't zamanga. you ever mention hell in my house. Ungalingi uyimention la Or endlini never la. condemn my dress. Futhi ungalokhuluma ngokugqoka kwami. What is my reborn, my trousers have to do with the work of God. Manje ukuchuma kwami inwele namabhuluku amahlangana noNkulunkulu. So before she left my presence, Ngaphambi kokuthi asuke phambi kwami. she said, God, open my sister eyes so that I will not die. Wavele wathi nje uNkulunkulu wamvula amehlo dadewethu angafeli engazini. My life is sometimes I will leave the house and go and stay with friends, live life. Kwesinye isikhathi indlela engiphila ngayo vele ngihambe ngekubanga noma ngihlale nabo. So I was staying with one of my friends, my female friend. Ngelilanga udade umngane wami wesifazane ngihlezi naye. I called my younger brother to bring me clothes over there. Ngafonela umfowethu omncane ukuthi angilethele ingubo ngoba So ngihlezi la. when my brother picked the phone, Ngenkathi umfowethu kethatha ubamba ucingo. he told me that one of the boys in the area has died. Wangitshela ukuthi omunye wabafana lapha endaweni engimaziyo useshonile. I was afraid. Ngabe ngasaba ke I manje. said, when? Ngathi nini? She said they just told them yesterday. Wathi bamtshele nje izolo. That was early February 2013. Beku February 2013. And this boy is a boy that you know when you are staying in the area with bad boys, all these wayward boys, you sit in the area with smoking, juicing, drinking rum. Futhi lo mfana ke lo umfana osendaweni owaziwayo mawumazi nje uyabhema wenze yonke into leyo sesenza lezo zinto lezo nezenzayo umfana esihlanganyela nazo kubini. So when I asked my younger brother, Mangibuza kumfethu omncane what's the time for the burial service? ukuthi uzongcwatshwa nini. He told me Wangitshela that they say it's the 13th of February. ukuthi uzongcwatshwa ngo-13 So February. I decided to attend the burial service. Ngase ngiya emgcwabeni ke When nami. I attended the service, Mangiye emgcwabeni I came late. ngafika sedlula I was isikhathi. sitting back of the church. Ngangihlezi ngemuva nje And ebandleni. the corpse was in front of the church like that. Nesidumbu ke sasiphambili And ebandleni. one of a renowned pastor too in Sierra Leone. Omunye wabafundisi osesebenza kabi noma odeleliwe ebandleni And lakhe. the pastor was saying on top of the disease Wathi lo mfundisi phezu kwalo muntu oshonile. that this boy is a good boy, is an obedient boy. Wathi lo mfana umfana olalelayo umfana And the omuhle. Spirit of God is telling him that this boy has made it to heaven. Umoya kaNkulunkulu uyamtshela ukuthi lo mfana usengenile ezulwini. But me that I'm sitting back of the church, Ngenkathi ngihlezi ngemuva lapha ebandleni, I know the life this boy is living. ngangiyazi impilo ebiphilwe lo mfana. So I told myself, Ngase ngisempe enhlizweni yami. I told my younger sister Pinda was sitting close to me. Ngatshela nodadewethu obehlezi eduze kwami. I said, do you hear Ngathi yes. that this life we are living doesn't matter to God? Ukuthi le mpilo esiphila yayiyona inkinga This kaNkulunkulu. brother that is smoking, we know he changed. Ube lo mfana kade ebhema futhi nendlela ebeyiphilwe Every yazi. day you see how seeing him with new girls. Nsuku zonke simbona nentombi entsha. If this pastor say God has speak to him that because when he Uma lo mfundisi ethi lo uNkulunkulu usekhulume naye ukuthi lo mfana usezulwini. because we believe pastors in Sierra Leone. Ngoba siyabakholelwa ngabafundisi When esikwenye. they say the voice, we believe that is God. Mayethi nje iphimbo sivele I sikhona said, if uNkulunkulu. this pastor now say that the voice has told him that his brother is in heaven, Uma ke lo mfundisi ethi iphimbo limtshela ukuthi lo mfana usesezulwini. with all the sinful life, Nayo yonke into ade yenza. then me too, I'm going to heaven. Nami ngiya ezulwini. So why are you people condemning me? Pho indaba lo lingihlukumeza. And then my younger sister turned and watched me like this. Wavele wangibheka nje I said, udadewethu it's wangashona. God's sorry for you. Wathi nje
You don't even know what you are doing. awazi lutho uthi wenzani. So as I was feeling comfortable in that preaching, Ngenkathi ngikhululeka ngalowo mshumayelo pastor continued preaching. waqhubeka ukufundisa ushumayelo And then I heard a voice, lapho ngase ngizizwi loud and clear. elikhulu futhi ngalizwa kahle As if somebody was sitting back on me kungathi ngumuntu nje semva kwami and told me lathi that you are next to die. lathi uyalandela wena olandela uzofa I turned right, I turned left. ngalaza ngala ngapha The voice continued again. imphimbo laphinda That futhi you are next to die. wena ozolandela I uzofa tapped my younger sister finger. ngathinta udadewethu I omncane said, are you here? Something is telling me I'm next ngathi to die. uyalizwa leli phimbo konke ethi ngizofa nami So my younger sister thought I'm just joking. wathi ocathi ngiyadlala Because she don't like the way I dress. ngoba vele akayithandi nje ngigqoka ngayo Because the way sometimes I dress, she feel embarrassed. hayi nendlela ebengigqoka ngayo nami So she uyihlazise just, ngempela after service, we talk about that. ngemva kwaloko sesikhuluma ngalo nto vele I was sitting there, but I was hearing the voice after some seconds. ngihlezi lapha nje imizuzu nomzuzu leli phimbo And I start liyafika to feel feverish as if I'm feeling malaria. ngaqala ngeze ngathi khona umkhuhlane ongihlaselayo khona So lapha after the service, they said they should carry the boy to the cemetery. emva kwenkonzo kwathi afuna ukuthathwa lo mfana kiwe naye lapha I was emangcwabeni not able to go again angiba ngisakwazi ukuya lapha because this voice confused my whole day. ngoba leli phimbo langiqaka engqondweni yami I thought I was losing my mind. ngangithi ngilahlekelwe umqondo So when my younger sister came back from the burial, udadewethu omncane mebuya lapha emangcwabeni she said, "Why are you sitting so sad?" wathi indaba ujabhile hlezi I wena said, "You people don't believe what I'm saying. I say something, he will be speaking to me that." ngithi mina nina abantu angizwa lento engizwa nikhona into engizwa lento liyakhuluma nami So my ngaphakathi younger sister said, "Okay, let's go home." wathi asigodukele So when we went home, sagoduka I went to my room straight. ngase ngendlini yami nje I straight was lying on the bed. ngilele ke embhedeni I was afraid ngangisaba because nobody wants to hear about death. akekho umuntu ofuna ukwazi ukuzwa If ngokufa you go to the hospital, the doctor say, "No way, you just be thinking the death." uyazi nje ukuthi uma uye esibhedlela afika udokotela hayi kuyabheda la kwena uvele uqale manje usaba This voice will be telling me. manje liphimbo lithi kimi And when I will ask my sister, those that are around me, they say they don't hear. mangitshela umbuzo odadewethu nabantu abaseduze kwami bathi abazi lutho abalizwa I will futhi try to sleep to forget about the voice. ngizama ukulala ngithi ngizama ukukhohlwa leli phimbo The voice will come again, libuye futhi loud and clear. likhuluma kakhulu ngokucacileyo So I thought it was the devil. ngaze ngathi usathane So I mhlawumbe called my younger sister. ngabiza udadewethu omncane I said, "Please pray for me." ngicela sikhuleke She ngikhulekele prayed for me. wangikhulekele I said, "Sleep." wathi lala So I slept. ngalala nje February 14, ngofebruary mhla 14 as many people know Valentine Day, abantu abaningi bayazi we ivalentine used to make chilling party, all these things. senze zonke lezi zinto lezokucelebrate lolu So lwanga my best friend called me and said, "Please come around. I'm doing party, man." omunye umngane wami omkhulu wangibiza wathi lele khona into engiyenzayo woza sihlanganyele So the way he had me over the phone, I was very dull ngendlela ngizwa ngayo efonini wabona ukuthi ngiphansi because I'm a lovely person. When he say party life, I will shout, I will scream, I will make. ngoba ngumuntu nje oyithandayo lezi zinto le mayithi nje nawe ukujabula ngivele ngimemeze ngijabule So she asked me, say, "Why are you sad? Why are you talking so dull?" wathi pho indaba uphansi inejabhisile I said, "My sister, since I attended that burial yesterday, something is telling me I'm next to that. I don't know why." ngathi-ke dadewethu selongihambeli lo yamngcwaba izolo kunento engitshela ukuthi ngiyalandela mina olandela uzofa So my ngiyalandelasa friend said, "Come over. wathi umngane wami woza bo There is many alcohol here, buningi utshwala obulawo cigarettes, all these things. ubhema ogwayi yonke into After you have taken 2 bottles of whiskey, waphuza nje amawiski amabili mix all the wine, all these things together, uwaxubanise wonke amawayini the voice will just disappear." lelo phimbo loyithulela So I said, "It's a good idea." ngathi mina awu iqhinga elihle lelo So when I go, I will drink well, so I will not hear. ngathi uma ngiyalapho ngizophuza impela ngaphinde ngizwe So I wake lelizwi up and take my bath. hhayi ngavuka ngathatha iy'mpahla zami Dress, I hurry to go to. ngagqoka ngahamba I met them there. They were party dancing. ngahlangana nabo laba bedansa So beyidumisa my friend bring a bottle to me. waletha nje ibhodlela straight Then he said, "Drink." wathi phuza khohlwa Look at ukuphila you that you are young. uzofelani omncane As he was pouring the wine in the glass, ngenkathi sengithelele iwayini eglasini this time, ngaleli isikhathi when the voice speak to me, ngenkathi iphimbo likhuluma nami as if I have nervous system, kwangathi nje ngingaba namandla my hand okukhuluma was shaking. inhliziyo yami I yanyakaziswa had to drop the cup. ngayiwisa I phansi told my inkomishi friend, I said, "This thing is too much. ngathi ngeke lento inkulu kabi I ngeke don't know what is going on." angazi kwenzakalani They were looking at me, so what is wrong with bathi you? kwenzakalani kwena I have to leave the house. ngabashiya endlini yabo I take a machine to my own house. ngathatha-ke indlela ehambayo So when my esendlini younger yami sister saw me coming, uma bengibona-ke futhi sengibuya she lapha was ekhaya surprised because that is not my time if I leave the house. kwamangala ngoba phela kusona isikhathi engijwayele ukubuya ngaso uma She ngihambile said, "Leader is back, what happened?" kodwa yebo ubuyile lokwenze njani
So I was begging, I was crying for her. Manje ngase ngikhala ngimncenga. Because I believe her Christianity truly. Ngikholelwa ukukholwa kwakho ukuthi You kuyaphila. don't see her boyfriend, she don't have time for all those things. Zonke lezi zinto zomjolo nanana ngihlangana So nazo. I know that this person has given all his life to Christ, God will answer her. Ngathi ngeke mase kubhede umuntu ongakhulekela kuphendule yilo. So I beg her, say, Finda, please pray for me. Ngamncenga ngathi ngicela ungikhulekele. Please pray for me. Cela ungikhulekele. This voice is getting me off my mind. Leli phimbo liyaqhubeka manje So the way she liyangisanganisa. was seeing me crying, Ngikasebona ngikhala. she know that this thing is serious. Wabona ukuthi cha lento So ngempela she pray for me. wangikhulekela And ungikhulekela. then later I said, prepare food, I'm feeling hungry. Ngemva kwesikhathi ke sengenzeni ukudla After she ngilambile. prepared the food, I don't even know if I was sleeping. Ngaphambi kokuthi ngikubone ukudla ke ngabona sengilele On the futhi. 15th of February, Ngomhla ka-15 kuFebruary 6 in the morning, early in the morning. ngo-6 ekuseni kakhulu. What wake me up, I don't know. Into eyangivusa ngazi. When I wake up like this, Mangivuka nje I start feeling as if in the spirit they are using knife to cut my throat. ngezwe ngathi nje kumoya nje khona abantu abasebenzisa ummese ukunqamula I umqopho. shouted my younger sister in her own room. Ngamemeza udadewethu okwelinye ikamelo I said, lakhe. Finda, please come. Ngathi Finda woza. She run into my room. Wagijima eze kameleni What lami. is the problem? Wathi inenkinga. I said, pray for me. Ngathi The ngikhulekele. way I'm feeling. Indlela Please engiyiyona. pray for me, I'm dying. Cela ungikhulekele Finda, ngiyafa. pray for me. Ngikhulekele. My other arm was in my neck. Isandla sami And I esinye was sasemqaleni stretching the wami. other line to her. Esinye isandla ngisikhiphele You kuyo. don't know I'm feeling pain. Ngathi awuyizwa into engizwa yobuhlungu And lana. then she's okay, leave the bed, calm down. Wathi suka embhedweni wazihlale When phansi. I stood up on my feet, Mangisukuma ngenyawo zami. that is the time I know that there is no life on my feet. Ngabona lapho ukuthi akusekho kuphila ey'nyaweni zami. As if I just have a leprosy all of a sudden. Kwangathi nje nginochoko esithubeni. I felt no life on my feet. Ekungekho kuphila ey'nyaweni I zami. almost fell down. Ngavele ngawa. He tried to raise me up. Wazama I ukungisukumisa. was weak like this. Ngangakwazi ngisho ukuma What is ngey'nyawo. going on? Bathini inkinga I yakho? called my younger brother. Wabiza umfowethu And nomncane. then she started seeing me pulling flush in my mouth. Wabona ke manje ngikhipha ukudla emehlweni ami namehlo ami ephumela ngaphandle. So she was panic. Manje wayeseqale She shawuva. called my younger brother. Wabiza udadewethu He said, umfowethu "Sir, omncane. bring water, bring water." Wathi lethana amanzi lethana My amanzi. younger brother ran from his own place. Wafika kumfowethu omncane I naye. washed with the water. Wangithela I ngamanzi. said, see the way Linda is doing. Wathi buku nje ulinde My uthini. younger brother started pouring the water on me. Walibele bethela amanzi ke When phezu they were kwami. pouring the water on me, Kodwa ngithi bethela amanzi I mina. was still pulling my tongue. Ngangisabamba umqokoko wami. Now telling them, help me, I'm dying. Ngithi ngisizeni ngiyafa. People are watching me, I'm dying. Labantu bangibheka kodwa ngiyafa. So she was saying that, let's pray. Ngekathetha sikhuleke. So later she took the phone Ngemva kwesikhathi bathatha ucingo. and called my friend, Bafonela abangani two bami. of our family friends. Abanye nabangani bomndeni. And then they rushed to the house. Bafika ke They endlini. said, please come, because one of them have a vehicle. Ngoba omunye wabo unemoto wasifika. Usually people come, please. Bafika come, bebeze please, ngokushesha. so they rushed into the house. Mabefika endlini They saw me lying down. bangibona ngilele I phansi. was fully flushed. Ngangikhipha amagwebu nje. And then they were asking me, what is wrong? Bathi kwenzakalanga. Finda said she just called me and said she's feeling. Wathi lo umtshelile njokela ukuthi nje manje So they azizwa start kahle praying, usiya. they start praying. Baqala ke manje baqhuleka. Finda was praying, speaking tongues. Usister Finda wekhuleka ekhuluma ngelimi. As if I was in hell already because the place was very hot. Ngendlela engazuthi nganisesogweni ngosa leso mzuzu ngoba indlela indlu yayishisa But the ngayo. place was very cold. Futhi kwesikhathi indlu vele indawo le yayishisa ebanda kakhulu. But me, I was sweating. Kodwa mina ngangijuluke kuyona leyo ndawo ebandayo ukushisela. Why them? They are feeling cold, dress code. Bona begqoka amajazi beshisa bebandwa amakhaza. I was creeping going to the bathroom. Mina ngangihamba ngamadolo ngiye bathroom. My stomach would do as if I want to use the toilet. Kuba ngathi sisami nje sengiphethe ngikhisa When ngikhipha. I creep to the toilet, nothing will come out. Mangifika ngihlala lapha kuyitoilet bese ngingaphumuluthi. I was just feeling confused. Ngiqakekile nje. So Finda said, Linda, stop this moving. Wathi ke uFinda lalela musulomnyakazi. Come. Woza. She sat down on the center of the paddle. Wahlala ke eduze kwethawula nje. The way she was seeing me weak. Indlela engibona ukuthi ngiphelelwe ngayo amandla. And the way I was breathing was warm. Indlela ngiphefumula ngayo nje And after a kwakuganye. time, I will breathe again. Ngiphinde emva kwesikhathi eside ngiphefumule kanye As futhi. if a spirit told her that something is going to happen. Kwangazi ukuthi umoya usumtshelile ukuthi konke ezokwenzeka. So she told me Wangitshela wathi that, Linda, let me lead you to Christ. wathi ngicela sivume uJesu manje. My eyes was dim. Amehlo ami ayivulekile. Everybody was standing there. Bonke abantu babemile One la. of the people that she called, Omunye wabantu ayembizile. my past boyfriend, was standing there. Wawumuntu sasijola naye eqaleni. They cannot do anything, was watching me like this. Wayengibhekile nje lo mfana sasijola naye engangisizi And then my ngalutho. sister held my hand like this. Udadewethu wabamba isandla I sami. said, Linda, repeat after me, please. Wathi ngicela uphinde lamazwi emva kwami She lomkhuleko. said, the Lord Jesus. Wathi ithi Nkosi uJesu. My people, I'm telling you, Bazalwane ngiyanitshela. now you have the energy to renounce Satan. Njengamanje usenamandla okumxosha uSathane. There will be a time
khona isikhathi when the Lord wants to take your life, uJesu uNkulunkulu efuna ukuthatha impilo yakho no strength in you. akusekho mandla That's why the mfana. Bible is telling us Ingakho iBhayibheli isitshela ukuthi we should be get prepared at any time. ukuthi funeka siyilungiselele ngaso sonke isikhathi. Anywhere death meets you, Noma ikuphi la uhlangana khona nokufa. it's not that time you know that you are going to die, you say, let me give my life to Christ. Akusona leso sikhathi uzoyitshela uzofa manje bese ulungiselele When impilo my yakho sister was kuJesu. telling me, say, Jesus, Engathi udadewethu ethi Jesu my mouth was heavy. umlomo wami wawusinda ngingakwazi. As if I'm learning to talk. Kuba ngathi mangifunda ukukhuluma. As if they put container on my lips. Kungathi bafaka icontainer emlonyeni wami. I was doing like this. Ngangithi ngingakwazi She ukusho. was squeezing this my mouth, Ezama ukubamba ngenkani umlomo. shaking it, and it was. Engiyakazisa ethi fuma. Linda, please, Ethi zama. please, Linda, don't give up. Zama ungalahli ithemba. I beg you, please, Pastor. Ngiyakuncenga fuma She uJesu. was shaking me. Engiyakazisa. The life was leaving me like. Kodwa ukuphila kwasephuma She said, kimi. oh, somebody help me. Kodwa bazalwane ngoba khona ungisizayo. Friend was standing there, don't know what. Umngane wami wekhona lapha engakwazi Everybody ukusisiza. was panicking. Wonke umuntu wayetatazela nje. The sudden thing, what is going on? Bethi kwenzakalani? They just had me take a deep breath. Bangisiza nje ngakwazi ukudonsa umoya. Bangizwa ngidonsa umoya. I started bringing the breath down. Ngase ngiyawukhipha And futhi. my hand was dimming. Namehla amaye I bamnyama. don't know anything again. Nangasazi lutho emva kwalokho. All what I saw now, Konke ngase ngikubona manje. I saw myself in a different place. Ngazibona ngazithola ngikwenye indawo. With plenty people. Nabantu abayinqwaba. These people, they are walking. Labantu bayahamba. Both black and white, different races. Abelungu abamhlophe abamnyama. As we were walking, Njoba sihamba la, I was asking myself, ngangibuza umbuzo. where am I? Ngikuphi? I was in my house. Kanti ngisendlini yami I nje. don't know this place. Angiyazi le ndawo. Who are these people? Oba labantu. I know they are human beings. Ngiyabazi ukuba abantu. But we don't have white people like this in our country. Kodwa asibekho asinabo abelungu abaningi ezweni And lethu. you see different races. Futhi ubona bonke inhlobo yamuntu. And the place was very quiet and lonely. Nale ndawo ayithulekile engekho khulumisana nomunye. So I said, oh, what is going on? Ngathi nokwenzakalani? I started following the queue. Nami ngaqala ngahamba join ulayini. As we were going, Njoba sihamba, njoba sihamba. I started feeling heat. Ngaqala ngezwe ukushisa. Where this heat is coming from? Ngathi ukushisa kuvelaphi? As if you are standing by an ovary. Engathi sondele kakhulu kovini. As we get closer, Njoba sondele, the heat gets increased. nokushisa kuyanyuka. I said, no, I can't. Ngathi nami sakwazi ukuqhubeka. Why my body is being inching me like this? Indaba umzimba wami ushisa kanje manje. I want to stop. Ngifuna ukuma. But I can't follow these people. Ukuthi angikwazi ukulandela abantu. As I'm walking, my body is getting heat. Njoba ngihamba umzimba wami I uyasha. said, no, I can't follow. Ngathi angisakwazi ukuqhubeka. But to my surprise, Kodwa ke ngomangala. I don't have control over myself. Angikwazi ukuyimisa. My mind was telling me I should stop. Umqondo wami wawuthi mina ngime. I was in my mind, I want to stop myself. Engqondweni engangifuna ukuma But futhi. I don't know what was pulling me away. Kodwa kwakhona into engidonsayo njengakwazi ukuma. I'm not the one moving myself. Kungesengwena Am oyihambisayo. I moving with these people? Njoba ngihamba nalabantu. The Bible complains. iBhayibheli They're leqhaza. over there. Kuthi ngale You don't have control over it. awusenamandla. The Lord control everybody. Inkosi Here enamandla. you choose your way. Yila kuphela la ukhetha But indlela over yakho. there, Kodwa lapha ya there is no repentance. akusekho kushiya. I was walking. Ngiyahamba. I don't want to move. Angifuni ukuqhubeka. As we get closer, Masondela. the heat get increased. Ukushisa kuyanyuka. And I saw in front of us Ngangibheka phambi kwethu. a fearful entrance. Kunokundawo engena okuyena esabekayo. You see the road directly entering the place. Uyawubona umgaqo ungena ngqo kuleyo ndawo. And I start hearing voice. Ngaqala ngezizwi. You will not say this is one person crying. Awuzwa ukuthi umuzwa umuntu oyedwa lo khalayo. There are millions of people. Uzwa abantu abayizinkulungwane zeyinkulungwane. Oh, Bayakhala zakhuba. fear start catching me. Ayi baqala uvalo langibamba. Where are we going? Ngathi mina kanti I siyaphi? cannot stop my feet. Angisakwazi ukumisa inyawo zami. What is controlling me? Yini le ngiphethe manje? I'll see myself getting close to that fear. Ngiyazibona ngiyasondela le ndawo. Even the entrance you cannot see because it's dark. Nendawo ongena kuyona uyibona kahle ngoba kumnyama. And when we get close there, Masondela kakhulu lapho. I heard a voice was coming out. Ngezwe izwi limemeza lapho. What I saw now, Into engayibona manje. it was giant demons Kwakuyidimoni eliyi-giant. carrying arms. Lithwele abantu. Some of them carry tail. Abanye benemsila. Very giant demons. Idimoni elikhulu elinamandla. It's because there is no time I should be playing it and then you see how God give man. Ingeke ukuthi isikhathi asikho bezongikhombisa le nto le video liyibonele. I said I will not go there. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukuya lapho. I was going close to that demon. Kodwa ngangisondela futhi le dimoni. The demon was the height of the demon you can't compare with any human being. Ubude bedimoni awukwazi ukuqhathanisa nobude bomuntu othize nje. And I want you to know that these are former angels in heaven and the Lord. Ngifuna ukukutshela ukuthi lezi ingelosi ezaziyingelosi ezulwini So sezawo. they still have that their body that they are built.
imizimba yazo ke zakhelwe yona ekhona. The demons that are in hell are giant demons. Le madimoni asesonke namadimoni amakhulu kakhulu. When you look them in their eyes, you will know that these people have hatred for us. Mawubabheka nje emehlweni abo uvela ubona abantu bagcwele inzondo bangizonda. When the demon was looking me, Ngenkathi libheka kimi, I said, no, I will not go there. ngathi ngeke ngiye lapho. I started shouting Jesus. Ngaqala ngamameza uJesu. Because in our church, they say when you see demon, anything shout Jesus. Ngoba ebandleni lethu babona idimoni bomemeza uJesu. I don't know that over there you are finished. Ngangazi ukuthi ngalena kusokuphela indaba I yakho. started shouting, Jesus help me. Ngathi Jesu ngisize. Somebody help me. Ngisize umuntu othize. Even the people that I was working with, Nabantu ebengihamba nabo. nobody said will help you. Akho umuntu othi ngizokusiza. Everybody stand alone. Wonke umuntu uyimele And the yedwa. Bible completes. iBhayibheli lisho It njalo. says salvation is personal. Lithi ukusindiswa kungomuntu ngamunye. No pastor follow me, no sister, nobody. Akho umuntu umfundiso dadewethu wangilandela ngingena. No boyfriend, nobody. Akukho ndoda, akho umuntu. No friend, nothing. Akho mngane, akho lutho. I saw myself alone. Ngazibona ngingedwa. I was going to hell alone. Ngangesihogweni ngedwa. And then Futhi ke manje I saw myself standing in front of the demon. ngazibona sengiphambi kwale I demon. was rejecting not to go. Nganginqaba ukuya kulona. The demon just dragged me like this. Lavelela ngixosha nje. And the name of this demon, Nezinzipho zale demon. it's like an eye, like a sharp object Ngathi nje insimbi enkulu that esiyini. pierced me, Yangihlaba. was dragging me forcefully Lingidonsa kabuhlungu inside ngenhliziyo. that dark place. Lingidonsela endawo esabekayo. Shouting, leave me alone. Ngithi ungiyeke. Just help me. Kanti Jesu angisize. Carry me inside that place. Angangisi le ndawo ngisho Demon kuyona. did not hear me. Alingizonga le It demon. was not bother what I was saying. Azange ikhathaze ngento And ngisho. then we start entering this place. Sasangena phakathi le I don't ndawo. see anything again. Ngangabona lutho It futhi. was total darkness. Kumnyama suqe. The darkness that Jesus, the Lord, command Moses that says, strike the world. I will cause darkness upon Egypt, that darkness somebody can touch. Lobu umnyama uNkulunkulu abonza eGibhithe ethi Moses akashaya udonga uzobanga ubumnyama. Ubumnyama obusabe ngale nje ungabamba ngezandla zakho. That is the darkness that is in hell. Uyilobo ubumnyama obusesihogweni. For you to see Jesus say, he said it's better for you to go to heaven with one hand than to go to hell. It's a terrible place. Hey, ungcono wena ukuthi uye ezulwini nesandla esisodwa nalokuthi uye esihogweni indawo esabekayo. To go to hell with two hands. Uke esihogweni nezandla zombili. I never know that place was like that. Angazi ukuthi le ndawo enjalo. I never knew there's a place waiting for sinners. Angazi indawo ekhona elindele abantu abonayo. I never knew that God will abandon people there. Angazi uNkulunkulu ngempela uyabashiya abantu lapho. Because I was fooled by the grace message. Ngakhohliswa lo myalezo womusa. So when they start calling me inside, Ngekathi bengibiza ke ngaphakathi. the heat was increasing. Nokushisa kwakunyuka. The heat was increasing. Nokushisa kwakunyuka. As if they put me on top of a place where they are roasting fish. Angathi bangibeke phezu kwendawo la kuphekwa khona ufish. I was crying, screaming. Ngikhala ngimemeza. God help me! Jesu ngisize. What am I going through? Ngenze njani engidlula kuyo? Which place is this? Yiphi le ndawo? And then we are turning the tunnel. Bese sihamba endaweni yomgodi. When they are dragging you, you know that you are turning your back on the Uyezwa uma bekudonsa le ndawo ukuthi uhamba endaweni You keep yomgodi on turning omsele. for some time. Bekudonsa nje le ndawo behla nawe. And then I felt with land. Ngafika ngile ndawo esehlela When khona. my eyes opened, Mahla mayivuleka. I saw an ocean of fire. Ngawubona ilwandle lomlilo. I thought I was having nightmare. Ngangithi ngiyaphupha mhlawumbe iphupho What elimbi. is going on? Ngathi yini le ngiyibonayo? Where am I? No, God help me. Ngikephi ngicela ningisize. Oh, Linda, where are you? Ayo ukuphi Linda? And then I saw your sounds. Ngase ngizwa umemeza. People crying and shouting. Abantu bekhala bememeza. God have mercy on me. Nkosi benomusa kimi. I believe the truth now. Sengikholwa iqiniso manje. Jesus, give me water, please. Jesu ngipha amanzi. God, take me out of this place. Ngikhiphe kule ndawo. Oh, my eyes. Ehlo lami, Oh, my head. ikhanda lami. Leave me alone. Angingiyeka. Water. Amanzi. Everybody was crying. Wonke umuntu I yakhala. was confused my ear. Nangakake kamehlweni udlebe nami. What am I hearing, God? Yini le ngizwayo? Where am I, Jesus? Ngikuphi na? Have mercy on me. Nkosi ngisize. Jesus, where am I? Jesu ngikuphi? I was busy crying. Ngangilomkhalaka. I can't see. I can just hear a voice. Ngilongiswa namaphimbo Terrible voice. asabekayo. I hear somebody screaming with all his voice. Umuntu umuzwe ekhala ngezwi lakhe lonke. I say, God, this place is painful. Athi amunye le ndawo ibuhlungu. Jesus, take me out of this. Jesu ngikhiphe kule I ndawo. will not sin again. Ngenzona manje. Everybody is crying out. Wonke umuntu ekhala lapho. I start crying. Nami ngakhala ngakhala. No, me, I've finished what is going on. Ngathi indaba yami iphelile kwenzakalani? I was busy crying. Ngenkathi ngikhala The demon stood before me.
idemon lamaphambi kwami I say, lathi you have died. lathi ufile You are in hell. ususesihogweni I said, be dead. ngathi mina ngifile He said, to God have mercy on me. ngathi inkosi ngicela ungisize ngicela So this umusa is the place, go ahead. ngicela ungisize ngisize God bandla have mercy on me. ngicela umusa banomusa kimi And then the demon told me, lathi idemoni kimi there is no repentance. akusekho ukuphenduka la You disobedient. awulalelanga mntwana ndini I will torture you here. mina uzokuhlukumeza la emthogweni You say you don't believe in hell. wathi wena ukholelwa isihogo You think you are the owner of your life. wena uqeda wazanisekhela lempilo yakho No, many don't know they were coming. futhi ngangazi baningi ababeza la I'm going to torture you. wathi ngizokuhlupha impela Things that you think that you don't know that they are sin. izinto zenzile obungazi ukuthi ziyisono You are in hell. usesihogweni No mercy here. akho umuntu ozokusiza la I said, God have mercy. ngathi inkosi ngicela ungisize I still regretting my life. ngayisola ngayo yonke impilo yami Jesus, I will serve you have mercy. ngathi Jesu banomusa As I was talking, they were laughing. ngenkathi ngikhala kanjalo ngithanda babehleka They said, you just came here, you're asking for mercy. bathi manje usufuna ukuthola umusa And then they just blessed me like this. bangidonsa kanje bavula umzimba wami I said, oh, me, my own is finished. ngathi inkosi indaba yami I iphelile start screaming the name of people. I said, have mercy on me, O God. ngamemeza kakhulu ngathi uNkulunkulu uba namandla uba nomusa kimi Demon came in front of me. leli demon labuya leza phambi kwami I said, I'm going to start with your head. lathi ngizoqala ngekhanda lakho I start checking my conscience. ngase ngayibuza engqondweni yami What have my head done to the work of God? ukuthi ikhanda lami lihlangana nomsebenzi I kaNkulunkulu don't think my head has done anything because I was ignorant of what he was saying. ngenza izinto ngangingazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba phela ngangayizwa into abayishoyo Then he told me, wayesethi mina why do you turn the texture of your natural hair? wayishintshelani lezi zinwele zakho zoqobo ezadolothini Why were you carrying the property of Satan? wawuthathelani impahla kaSathane uyifake ekhanda lakho Why were you not proud of the natural one? wawungathokoza ingane ngalezi ezayidalwe uNkulunkulu He said, don't you know that this property is the devil property? wawazi lezo buyiqhuma ukuthi ezikaSathane I said, oh God, have mercy. ngathi mina nkosi ngicela ube nomusa I kimi told the demon. ngalitshela idemon I said, forgive me, my pastor has never been. ngathi ngiyongixolela umfundisi wami akangitshelanga The demon don't even bother. idemon alikhathazanga He said, the Bible has warned you. lathi ibhayibheli lakukhuza nje Why you did not read it for the Bible? awuyifundelanga ngale bhayibhelini And I lie again to the demon. ngaqamba mange edemonini I did not go to school ngathi angiyanga esikoleni because I was finding where to live down. ngoba ngangifuna indlela yokuphuma lapho And the demon said, lathi idemon kimi part of your condemnation is part of life. lathi enye into ezothi ube lesihogweni ukuthi unamanga You futhi are standing in front of you, you are lying. uphambi kwami uzoqamba amanga I said, oh, have mercy on me. ngathi ngicela ungixolele He started to recall to me. laseliza kimi I said, so what my younger sister was telling me is true. ngase ngithi mina lokudadewethu omncane bengitshela I konke kuyiqiniso said, God have mercy on me. hayi inkosi ngicela And ube then the nomusa demon turned his back. idemon laseliyaflathela Many of you have watched the way they torture Christ in a movie. abanye bese bebonile indlela abahlupha ngayo uKristu kwimovie You will see after they finish torturing Jesus with one instrument, they will go and take another one. ubona indlela kade bemhlupha ngayo uJesu bamhlupha bese beyajika bayathatha ezinye inhlobo zezikhanya abazomhlupha ngazo futhi This is how the demon display their instrument. amademoni kayibeka kanjalo izinto azokuhlupha ngazo Your bawufika eyes will see it for yourself. amehlo akho azoyibonela wena qobo The lwakho demon turn his back like this ngenkathi ephenduka libheka le and carry one of it. lathatha into ethize inye yalawo zinto I was ezomhlushela shouting, don't put it on me. ngathi ngiyakuncenga please Don't ungayisebenzisi put kimi it on me, I beg you. ngiyakuncenga ngiyacela ungayisebenzisi kimi nganginqunu I was standing like this. ngangimile nje kanje You can't even shake them. awukwazi ngisho nje ukunyakaza When the demon get close to me, idemoni malisondela kumina he said, you would like the way they used to design it on your head. wathi uzoyithanda indlela abazoyenza ngayo ekhanda lakho When they used to use needle and thread to be designed. ngenkathi bekuthunge ekhanda lakho bekuthunge emhlabeni wenza ikhanda uyayithanda I'm going to design your head. iyona ndlela ke futhi engizophinde ngidizayine kabusha ikhanda lakho lemlilweni I pray that Lord, you will open your eyes to know what we are seeing. ngiyakhuleka ukuthi inkosi kuvula amehlo akho uyibonele ukuthi sibhekene nani Many people are testifying of this hell. abantu abaningi bayafakaza ngalesihogo If you go to the YouTube, you see many people that Jesus is taking to hell. uma ungasubheka nje ku-YouTube uyobona inqobo yabantu ujesu abathathile bayisesihogweni You will not believe what I'm telling you, but I pray you will not miss heaven. ngiyakhuleka ngisho ngangayikholwa lento engikutshelayo namhlanje kodwa ngiyakhuleka ukuthi ungaphutheki That's what the same life I was living, I don't believe
if I see it like a crap. Ngoba nangendlela engangikholwa ngayo ngangitshela ukuthi hayi lento leyo yokushintsha ibalekile umphethu. Common attack and we bought attack was attack and they come. Angithi mina indaba yokuthuma indaba yokuzenza makeup nendaba yamabhluku ingahlangana I kulezo. never know it was paining God. Ngangasho ukuthi ngibangela ubuhlungu And then uNkulunkulu. the demon said, Lathi demon I'm going to design your head. ngizoletha kabusha ikhanda I lakho. thought the demon was playing. Ngangithi liyadlala. I just hit, it just inside the iron in my head. Ngamuzwa ecrash ikhanda lami ngensimbi. I was crying in my teeth. Ngangihlephula amazinyama. I said, God, have mercy on Ngathi me. Nkosi ngicela ube nomusa The kimi. pain was walking in my body. Ubuhlungu buzo wonke umzimba What wami. have I done that God you are punishing me now? Ngathi Nkosi mangasongishaye kanje ngempela ngabe ngenzeni. You have to have mercy on me. I don't know this thing was like this. Angazi lento ukuthi kanti kanjena ngicela uxolo. Jesus, have mercy on me. I beg you, please. Jesu ngiyakuncenga bandla ngicela uxolo. The demon will out. Idimoni livele lihleke kakhulu. I said, shut up. Lithi thula. This is just the beginning. Isiqalo nje lesi. This is hell. Isihogo lesi. When they warned you, you did not believe. Ngengazi bekuphuza ufunanga ukukholwa. Many are coming, many are Futhi baningi abezayo He abasazojoyina. came back to me. Labuye beza kumina. I said, who told you to mark your body? La ngibuza ukuthi ubani wathi beka la imaka emashiyeni akho. Oh, I said, God, my own has finished again. Ngathi Nkosi yami indaba He yamphelile. said, don't you know that Leviticus chapter 19:26, Letha wazi indaba kaLeviticus chapter 9 verse 26. 19 verse 28, Indaba ka-19 28, verse 26 to 28. that you should not mark your body. Ukuthi ungamaki umzimba wakho. Everything was fresh in my head. Ngangizwa lento ifresh emadlebeni I ami. said, oh, God, have mercy on me. I don't know. Ngakhala ngathi bengazi Nkosi. That's why the Bible said there is no excuse for you that day. Ingakho iBhayibheli lithi akukho ukuzilandulela ngalelo suku. Nobody stopped me not to read my Bible. Akekho umuntu ongivimbela ukuthi ngifundele iBhayibheli lami. And then the demon said, who told you to mark your body? Lathi idimoni mina ubani wathi bekomaka emzimbeni wakho. And truly, there's a time that a pastor called Pastor Chris Futhi kunesikhathi ke la uPastor 2 Pastor Chris of Christ Embassy lo weChrist Embassy that said tattoo is not a sin. wathi ithathu ayisona isona. It was one time I go and do tattoo on my body. Emva kwalowo ngihamba mina ngayokwenza ithathu. So I was telling about the demon. I said, not me, it's the pastor that said, not the Ngathi le demoni asimini umfundisi washo lento. I don't know, God don't want me to mark my body. Mina ngelo vele ufuna ukumaka umzimba wami. Oh, have mercy on me, I beg. Ngicela ube nomusa ke ngiyakuncenga. The demon don't fall out for that. Idimoni alikhathaza indaba People yomusa. say the Bible is for all of you. Lathi iBhayibheli la wonke umuntu. If you don't read it, I understand it's for your own business. Uthi mawungalifundanga uliqonde indaba yakho All leyo. we know many are coming. Esikwaziyo nje ukuthi inqwabe ezala. And we are waiting for you. Futhi sibalindele. And then they told again, Laphinda labheka le. I'm putting a hot iron, Lathatha insimbi evuthayo. pressing it on the tattoo. La incindezela la ngibeke khona ithathu. Oh, Ngakhala. Jesus! Bathi Jesu. Oh, God, have mercy on me. uNkulunkulu benomusa kimi. Don't do it again. Ngiphinde ngiyenze. Jesus, show me mercy. Jesu ngifezela umusa. Oh, have mercy on me. Nkosi benomusa kimi. Then they finish and remove it. Beqeda beyisusa lethathu. Then we laugh again and carry it again. Bahleke futhi baphinde babuye. Then they come back to me. Mabebuya kimi. I said, who told you to be bleaching your body? Lathi mina ubani wathi bakocream ushintshe isikhumba Who sakho. told you to be putting on falsely on your body? Yizi lezi nto oyifakile zamanga emzimbeni wakho ubani wakutshela. That's your natural color, you are lying. Lo mbala oyiwona esikhumbeni wona owafaka uNkulunkulu. I know, God, have mercy. Ngathi Nkosi ngicela uxolo. What mistake have I done to myself, Jesus? Ngenzeni iphi iphutha empilweni yami? All these things, they are punishing people and you don't carry them. Lonke zezinto lezi bengazi ukuthi zihlangane Oh, nokufa. God, I'm not, I will not do it again. Ukube bengazi Nkosi ngeke ngiphinde ngisenze manje. Jesus, I've told you there is no mercy here. Keep quiet. Lathi thula ngitshelile khomusa lathula. Here is a place to punish you for your stubbornness. Lana indawo yokuhlupha ngenxa yokuqinisa kwakhe inhliziyo. And then he comes down and says, why were you using this mouth? I'm not giving it to praise God and do good things. You were using it to drink smoke and to use your mouth to say bad word to people. Uthi lapho ukuthi dimoni lathi mina yindaba usebenzise lo mlomo uNkulunkulu amnikeze wona ukuthi umdumise usebenzisa wona ukwenza izinto ezimbi uyabhema uyaphuza ukamba amanga ngawubani uthe usebenzisa kanjani. Everything was true to me. Yonke into nje yayintsha mina. If my mouth will be quiet, I will be saying bad word in this mouth. Ngalo mlomo kade ngikhuluma amazwi amambi ngawo. Oh God, everything was like a film to me. I said, God. Yonke into ngazuthi nje ngidlala imovie yami. So all these things that we do, we call it common sin. Oh God, so these things are important. Lezi zinto sesithi izona ezincane wayethi uNkulunkulu izona ezinkulu. I start begging them, I say, please have mercy on me. Ngaqala ngawancane ngathi banomusa kimi. I start telling them, I say, I was an orphan. If I don't dress, I need nobody will do everything.
akekho umuntu ozomthanda anginikeze I imali. don't know, it was a sin of mercy. Ngangazi ukuthi isona ngicela uxolo. The demon looked me like this. Langibhekela phansi I idimoni. said, you say you want to drink alcohol. Lathi idimoni ufuna ukuphuza utshwala You want wena. to drink hot tea to feel high. Ufuna ukuphuza yonke into ezokwenza ukuthi I'm ugcwaliseke. going to give you alcohol. Ngizomnikeza into ozophuza The utshwala. demon go and bring a bottle. La hamba la kube nebhodlela. I put a bottle like this. Labeka ibhodlela phambi I kwami. said, drink it. Lathi phuza. I said, God, I don't want to drink Ngathi it. Nkosi angisafuni I nanokuphuza. don't want to drink. I will not drink again. Angifuni ukuphuza ngeke ngiphuze I futhi. said, the demon said, Lathi idimoni, you don't control me here. awuwena ozongitshela la. I control here. Emini engitshela wena When ngiphethe. you're on earth, you control what you want to do. Isemhlabeni kuphela la ungalula But kulawula here, when khona. I tell you to do something, Kodwa lama ngitshela ukuthi and uyakwenza. then you remove a sword like this. Lakhipha inkemba kanje. I stand it in my side. Ngayifaka eceleni kwami la. I said, God, this is too much for me. Ngakhala ngathi lento inkinga kakhulu. I don't know, God, please have mercy on me. Ngathi Nkosi banomusa kimi. Pain is too much for me. What have I done? Yabo ubuhlungu bukhulu kakhulu angisakwazi ukuqhubeka ngicela uxolo. No, I was an orphan. Nobody to help me now. Ngangiyintandane engekho ozongisiza No, nasemhlabeni. this thing was so like this. The Ngangazi lezinto ukuthi kanti ziphinde zibe njeni. demon said, I said, drink this thing. Lathi idimoni ngiphuza. I have to take it by force. Ngayithatha ngenkani. And then when I drank it, Mangiyiphuza. I noticed it was raw acid. Kwakuyi-acid njengoba And injalo. then I dropped the bottle. Ngalithethe libhodlela. My mouth was melting my Umlomo stomach. wami unyibilika namathumba ami. Feeling every pain at all. Ngibuza ubuhlungu bufresh njengoba bunjalo. Jesus, what have I done? Ngathi ngenzeni Nkosi yami. After some time like this, Emva kwesikhashana I will be whole again. ngiphinde umzimba wami ubuyelana. Ngingazi kwenzakalani. Why are they using that I will not die? Indaba esenza lezi zinto kodwa ngingafi. And then I remember when my younger sister was telling me Ngiyakhumbula usisi wami esize ngitshela. that Linda, the Bible said that eternity is forever, you will not die in hell. Lathi emva kwengunaphakade lingunaphakade ngiyawusafa esogweni. Even if they cut off your head, Ngisho banganquma ikhanda lakho ozophinde lihlangane that's why the nomzimba. Lord Jesus called it eternity. Ingakho uJesu ebiza ngengunaphakade. You will continue, punishment continue. Uyohlushwa uhlushu nomphela. You will not stop feeling pain. Awusoze wayeka ukuza ubuhlungu. I say, how can they be calling person so that you will not die? Bangaphuza kanjani lezi zinto lezi zakhona kodwa ungafi? Peter said, Linda, please give your life to Jesus. Sister Linda wathi nikeni impilo yakho kuJesu. Oh, God, have mercy on me. Nkosi banomusa kimi. And then the demon told me, Idimoni laselithi kimi, that why were you doing fornication? yindaba ulala ungashadile. You are not married, you are doing fornication. Awushadile kodwa uhamba ulala. Don't you know that sex is for married people? Awazi ukuthi ukulala wabantu abashadile. And then why were you doing abortion? Indaba futhi wakhipha isisu. You are a murderer. Umbulali. I know, oh God, may have mercy Ngathi on me. Nkosi ngicela uxolo. Jesus, please have mercy on me. Ngathi Jesu ngiyanincenga I know banoxolo. I've sinned against you, God. Ngazi ngonile kuwe kodwa ngicela I uxolo. know I live a bad life, have mercy on me. Ngiphila impilo embi kodwa ngicela uxolo. Jesus, I beg you, I will not Jesu do that. ngiyakuncenga please. The demon says, keep quiet. Lathi idimoni thula. And then they suspended me up like this. Bangidonsa ke bangihenga nje emoyeni. I was tied with a rope like this. I was tied with a rope like this. Imilenze yami yaboshwa ngentambo ngapha nangapha yavulwa. My hand was like this. My hand was like this. Izandla zami zayivulekile nje I zihengiwe. was naked. I was beaten. Ngangishayiwe ngilimale nginqunu futhi. In that place, you will feel thirsty. Kuleyo ndawo uzokoma. You will not see water. Ngeke wabona amanzi. You will not see light. Ngeke ubone ukhanya. You will not see nobody to help you. Ngeke ubone umuntu You ezokusiza. will just be crying. Uzolo ukhalile nje The ukhalile. fire is roasting you. Umlilo uyakulimaza. The heat that is in hell, you can't compare studying it. Umlilo osesogwena ngeke ukwazi ngisho ukuthathalisa nomlilo Fire, osemhlabeni. they will torture you, but you will not die. Uzokhala bakuhluphe kodwa futhi awufi. The Bible said that we cry their teeth to comfort themselves. It's true. Lithi iBhayibheli bayagudla amazinyo abo bezama ukufihla iqiniso labo. Because as you are crying, the pain will be working your body. You will use your teeth to pressure it. Ngendlela ozoba ubuhlungu ngalo ukhala, uzobuza ubuhlungu emzimbeni wakho uzusebenzisa amazinyo akho egedla. Demon told me, Lathi demon kimi, you like making love. uyathanda ukulala nabantu Making besilisa abortion. futhi ukhipha I nesisu. will do the same thing to you. Uzokwenza okufanayo kuwena. And then he turned around. Lase lishona le, I know my own has finished. ngathi Nkosi uJesu, God have mercy on me. uNkulunkulu iba nomusa What kimi. have I done to my life, oh God? Ngenzeni empilweni yakho Jesus, I Nkosi? never know, God. Nkosi ngangayazi yonke I've seen lento. the truth now. Manje sengiyalibona iqiniso ngicela I uqonde. will not do these things Ngeke again. ngisaphinda ngizenze lezi zinto. I did not hear no sound of God.
God. Angizange ngizwe lutho ngoNkulunkulu. Nobody say I will help you. Akho umuntu ozokusiza. People will continue crying with their own pain. Abantu babeqhubeka bekhala nenhlungu zabo. And then I saw Ngase ngibona the demon was bringing a sharp spear. le demon laletha umkhonto ocijile. I was looking at him and I was like, Kalibheka ngathi inkosi yami. anything a lady household, they will do it to you. Noma yini abake babeka izandla zayo isikhala bazosebenzisa bazoyisebenzisa ngaphela. I said, what have I done, oh God? Ngathi inkosi ngenzeni. And I start cursing God. Baqalekisa I uNkulunkulu. said, wicked God. Bathi ngamqalekisa uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu omumbe, uNkulunkulu onamandla. You say you will never leave us again. Uthe usoze wangishiya usoze wangilahla. That's why you forsaking me. Buka manje usungishiyile. You say you are the father for the orphan, oh God. Uthe wena uNkulunkulu oyintandane. Jesus, you know I was doing this for my living, oh God. Uyazi Jesu lena ngenzela impilo yami Why sempilo. are you leaving me now, Jesus? Ungishiyele manje. I hate you, I hate you. Ngiyakuzonda ngiyakuzonda. I hate you, God, I hate you. Ngiyakuzonda uNkulunkulu ngiyakuzonda. I will curse God. Ngangimqalekisa uNkulunkulu. People in hell, they are cursing God. Esongweni bayamthuka uNkulunkulu. But they don't know what to do again. Ngoba basazi ukuthi bebenzani. Nobody to help them. Ungasekho umuntu And then the ozobasiza. demon was coming slowly to me. Idemon lalisa nje masinyane They kancane. have time, I can't move. Bangibophile ngozisho umnyakazi. Please don't put this thing on Yazi me. ngicela ngayifaki lento emzimbeni yami. Please, I beg you, don't see something. Ngiyancenga ngiyifaki. Don't insert this thing on me, I beg. Ngicela ngayifaki lento emzimbeni wami. The demon was laughing coming close to me. Demon lahleka kusondele eduze kwami. The demon said, why are you crying? Lathi ukhalelani? You like it now? Uyayithanda nje lento. I said, no, I don't like it again. Sengiyithanda ngiyithanda lento. He said, the Bible has warned you fornication is Lathi iBhayibheli ukulala ngaphandle komshado liqhuzile bona. abortion is a sin. Ukukhipha isisu kuyisono. You people disobey God, you are coming here. Mina nimlalanga uNkulunkulu niza la. When God said this is what you should do, Manje uNkulunkulu lo ofuna nikwenze. I regret that the one you don't obey God. Ngathi mina Nkosi indaba ngomlalanga uNkulunkulu. Why my pastor was not telling me the truth? Indaba umfundisi wami ngitshela iqiniso. They were just making me to know that God is a merciful God. Anything you like. Bamenza yonke into ukungitshela nje ngase uNkulunkulu nomusa noma yini They oyenzayo. have never preached about hell to me like this. Abazi bengitshele ngesikhogo njengoba ngangiyibonela. This place is terrible like this. Oh. Le ndawo yimbi kangaka kanje. And then the demon come close to me Yasondela idemon kimi. and said, this I will insert it inside you Lathi lento lenzo ifaka kwena. until I feel satisfied before I stop. Ngize ngiyeneliseke kuyimangimi. My brother, my sister, Dadewethu, owethu. it's just like when you are sitting down Ukunjengoba manje le ohleli khona njengamanje. and somebody open your leg like this. Avela umuntu nje othi zavula imilomo yakhe, After he imilenze snap yakhe. his spear into you, Abese lebele kugwaza kuma private part akho then ngomkhonto. you will feel the pain you will feel. Lobo buhlungu buzwa bunjani ngoba bunjani. Oh, that's why people are crying here. Hey, ngoba abantu ekhala esogweni. That's why Jesus is warning people don't go to hell. Ingakho uJesu ekhuza abantu musali ke esogweni. That's why preachers are telling you come out of sin. Ingakho abafundisi bentshela phumana esonweni. Because if you die in sin, you are doing yourself. Ngoba mawufa esonweni uzozibonela. Only you will see that pain. Uwena wedwa uzobona leyo ndawo. Only you will feel that pain. Uwena wedwa uzozwa lobo buhlungu. God will abandon you. uNkulunkulu uzokushiya lapho. Demon will deal with you. Amadimoni ezenzele kuwe. Only you. It will be about 4, 5, 6 demons. You will be punished. Uwedwa nje kwabe namadimoni awu4 awu5 adila You nawe. will see the hatred they have for you. Uyayibona inhlobo yenzonda abakuzonda They ngayo. will deal with you that you really know that these people hate me. Bayokudila nawe ngalendlela ukuthi uyobona ngaba ngizonda And then the kangaphela. demon inserted it into my vagina. La ifaka lento le kuyisibeletho sami. I opened my mouth. There was no voice coming again. Ngavula umlomo wami ngikhala ngasaphuma ngisho iphimbo. I said, God. Ngasi Nkosi. My voice, everything was lost. Oh. Iphimbo lami yonke into akusekho mandla What khona. am I hearing? What am I feeling, oh Yini God? le ngizwa Nkosi He yami. removed it again. Bayikhipha. He inserted it Bayifaka again. futhi. I cried my tears, oh God. Ngakhala ngathi Oh, Nkosi. I hate the day I met man. Ngathi ngiyazonda suku losuku engalala I ngawo hate the day besilisa. I was doing fornication. Lolu suku engaqala ngalala ngawo besilisa ngiyazonda. The day I do abortion. Lolu suku engakhipha ngalesisu ngiyanyanya. God, I will not do it again. Ngathi Nkosi angiphinde He ngikwenze. removed it again. Bayikhipha. He inserted it Bayifake again. futhi. I was like dying. Ngangafi. No life again. Kodwa I khopha. was like weak. Ngangiphelelwa amandla. I keep quiet. Ngaze ngathula. I didn't know what to do. Nasento I engiyenza. was very bad. Ngizobuhlungu. Oh God. Ngithi Nkosi And then he dropped me down. bayehlise I bangehlisa. said, your own is finished. Ngathi indaba yakhe You see iphelile. that fire you are seeing there? Ngathi uyabona umlilo obona la? That is hellfire. Isona sihogo And lesi. this place is
a place of hell we are torturing people, drop you there. Indawo yokuqala lesingenisa kuyona singakakuphonsi And esogwini. that place you are seeing, Le ndawo ibonayo lapha. it's all in fire. Wonke umlilo. We are going to drop you there. Siyokuphonsa khona ke manje. And when we drop you there, Masiqonsa lapha everything is finished for you. indaba yakho iphelile. Sabi, you say you stubborn. Ngoba nawe uqinisa inhliziyo. The book has one stubborn people. iBhayibheli libakhuzile abantu abaqinisa inhliziyo. You people think that God is playing. Licande noNkulunkulu uyadlala. Oh, I regretted my life. Ayizonda yonke impilo yami ukuthi I ngabe said, khona God, ilanga. I did not beg you to create me. Ngathi Nkosi angangikunenge ukuthi ngenze. Why did you even create me? I don't Ongenzela understand. ngaseqalele nje. Jesus, I did not beg you to create me. Jason ngangikunenge ukuthi ngakhe. Why do you allow me to suffer like this? Indaba ungivumele ngene ngihlushwa kanje. God, please help me now. Cela ungisize manje Nkulunkulu. The demon laughed at me. Lehleke idimoni. I said, nobody will help you here. Athi akho umuntu ozokusiza la. They start dragging me like this. Yazi liyangidonsa ke They mina. start dragging me like Balo this. bengidonsa I said, bengihuduza. don't drop me there, I beg you. Ngicela ningayi kongiphonsa lapha yena Don't drop me ngiyacela. there, I beg you. Ningangiphonsi lapha yana. Jesus made me to suffer in hell. uJesu angenza ngahlupheka lapha esogwini. I suffer in hell. Ngahlupheka I esogwini. never knew that God will save me. Ngangazi ukuthi uNkulunkulu I never usengishiye. knew Jesus will come back for me. Ngangazi ukuthi uJesu uphinde abuye Jesus azongithatha. abandoned me there. uJesu wangishiyile lapha. They really torture me. Bangihlupha ngempela But lapha. I see eternity. Amehla amalibona into engithi I know ngunaphakade. the thing that God hates. Ngiyazazi into uNkulunkulu ayizondayo. Jesus really leave me there for this demon to torture me. uNkulunkulu wabayekela labantu ngempela My bangihlukumeza. brother, my sister, I'm telling you, Mfowethu dadewethu. sometimes I check myself and say, God, indeed, you're a miracle worker. Ngathi ngempela mangiyibheka isikhathi ngibonga uNkulunkulu ngempela umembu How were umangalisa. you able to save me from that place? Wangikhulula kanjani leya ndawo? Jesus told me, uJesu wangitshela. I have the key of hell and death. Wathi ngiphethe ukhiye wesihogo nokufa. I'm in authority of everywhere. Wathi mina ndawo zonke nginegunya. When I open, that's why you're able to come out of hell. Ngathi ngivule ingakho wakwazi ukuthi ngikhiphe lapho. Go and tell the world Ukuze uyotshela umhlaba. that if they don't come out of sin, Ukuthi noma bengaphuma esonweni. any man that dies in sin, Noma yiphi indoda efesonweni. this is a place they will go. Iyona ndawo abazoya kuyona leyo. Go and warn humanity. Hamba uyotshela wonke umuntu ophilayo. I did not prepare hell for them. Ukuthi angisakhelanga bona isihogo. But they have chosen to follow Satan. Kodwa bakhethe bona ukulandela uSathane. I've warned them in 1 Peter chapter 2, Encwadini kaPeter, 1 Peter chapter 2. verse 18, verse 15 to 17. Ku-verse 15, 16 ne-17. That they should not love the world and the things in the world. Batshela ukuthi bangathandi izwe nezinto ey'sezweni. But my children today, they don't want to listen to me. They are following the place. Kodwa abantwana bangabafuni ukungilalela balandela izwe. Tell them this thing I'm going to tell you. Batshele lezi zinto engizokutshela zona. Right, you are going to share to them. Izinto ozobanikeza zona. I said, oh God, Ngathi Nkosi, when the demon dropped me, let me end it in hell. ngenkathi idimoni liyongiphonsa lapha By esogwini. the grace of God, you will hear the word I say about heaven because I go to hell and God take me to heaven. Ngomusa kaNkulunkulu ngaya ndawo zombili sazoza ukuthi uNkulunkulu wathini When the ngizwe. demon dropped me like this, in Ngenkathi the idimoni fire, lingiphonsa emlilweni. I thought that maybe if I enter the fire, Ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangingena emlilweni, maybe I will die. mhlawumbe this time ngizofa. Anyway, no problem. If they drop me, they will die. Ngathi mabe ngiphonsa mhlawumbe sengizofa mangingena kulo I waya. never knew you would never die. Angingazi ngiphinde ngife. I never knew you would never die. Angingazi ukuthi ngiphinde ngife. When the demon drop me like this, Ngenkathi lingiphonsa nje esogwini. I sink into fire. Ngacwile emanzini emlilweni. Immediately, Ngisukela lo mzuzu. all my body was roasted like meat. Lo mzuzu lo lengiphonsa nje umzimba wami wonke wawushisiwe njengenyama ebrayiwe. I can't notice that I'm still alive. Kodwa futhi ngabheka khona lapho usaphila. All over my body there was fire. Umzimba wami wonke ugcwele umlilo yonke indawo ushile. So, I can't stand this disease. Ngathi ngeke ngimeleke lento. Jesus, I can't stand that Ngathi thing. Nkosi angisakwazi ukumela lento. I'm inside fire. I cannot die. Oh God, have mercy. Ngisemlilweni wesihogo angifi Nkosi When I ngisize. open my eyes inside the fire, Mangivula amehla phakathi kulowo mlilo. I saw people to the end. Ngabona inqwaba futhi abantu khona They lapho. look like skeleton. They are fighting them. Njengey'kele amathambo bazalwane. So what am I doing? Kodwa bayaphila khona emlilweni. Jesus, help me, oh God. Ngathi Nkosi ba nomusa. Jesus, help me, oh God. Ngathi ngisize Jesu, ngisize I will Jesu. not do sin again. Angeke ngisasenze isono I manje. will not do sin again. Ngeke ngisasenze isono manje. Jesus, help me, I beg you. Ngisize ngiyacela. Only me know I was leader. Ngangazi mina kuphela usingulinde. If you God should have taken you to hell and see me, you will not know who am I. Umuntu mangase kuthiwa uyathatha uzongibona esoko nonke ukwazi ukuthi nami I was singubani. roasted. Ngoba ngendlela usurostwe ngayo. I said, oh God, help me. Ngathi Nkosi ngisize. As I was busy
ngenkathi ngisakhala lapho I felt the power was busy me up. ngeza nje kukhona amandla ngathi angiphakamisa I thought I was going back to another department for another church. ngangitshe ukuthi ngikhishwa la ngiyohlushwa kwenye indawo ngendlela esekwenzeka ngayo la And then as I stood, njengoba ngimileke I saw a man wearing white. ngabona indoda igqoke okumhlophe The white was shining. ukumhlophe kwakhe kokucwebezela I saw lights. ngabona ukukhanya kuyena I was looking at the man. ngangibheke kule ndoda I said, this person's hair is not burning. manje lo muntu usesikhogweni kodwa akashi Who is this person? ubani lo muntu I was standing before the person. ngangimphambili kwalo muntu I don't know, it was God that sent for the Moses for me. ngangingazi ukuthi uNkulunkulu uthumela ubaba uMose The man kimi just looked me like this and not his head. lavele ngibheke le ndoda nyakazisa ikhanda I kanje saw this man. aphinde yabheka le I started following him. ngase ngayilandela I started following him. ngase ngayilandela I ngikhala started following him. ngayilandela I never knew Jesus loved me this much. ngangingazi uJesu uyangithanda ngale ndlela Jesus gave me a second chance. Jesu wanginikeza ithuba lesibili And this man carried me to Jesus. le ndoda yangithatha ngisa kuJesu When I see my Lord, mangibona uNkosi yami I really know this is Jesus. ngangingazi ukuthi uJesu lo He laid his hand on me and raised me up. wavela obeka isandla sakhe kumina He ungiphakamisa said, have you seen wathi mawuwena futhi the benefit of your life? izonto ozozizuza empilweni yakho I give you one more chance. ngizokunikeza ithuba lokugcina nje I'm a God of compassion. nguNkulunkulu onobubele I love you. ngiyakuthanda I'm going to send it back. ngizokubuyisela emhlabeni You are going to walk the walk. uhambe ukukhuza umhlaba You are going to tell the world what you saw, bakutshela ukuthi uboneni what you go through, ukuthi udlule kwini and what I'm going to tell you. naloko ngizokutshela kona And I said, Jesus, ngathi Jesu they will not believe me. ngeke bangikholwe They will say I'm lying. bazothi nginamanga Because nobody will believe that somebody would die and come back. angekho umuntu ozokholwa ukuthi umuntu ofile wabuya And then Jesus said to me, wathi uJesu kimi my sheep hear my voice, they honor me. ezami izimvu zizolizwa izwi lami Many of my children, they have missed the way. inqobe yabantwana bami abekho endleleni But they thought sebephile that they are going in the right way. bebecela bamba indlela okuyiyo I'm sending this message to them. ngithumela lo myalezo namhlanje When they hear it, they will know what to do. ngenkathi bekuzwa bazoyazi kufanele bayenze Anywhere you go, declare the message and leave them. noma ikuphi la uyakhona shiya umyalezo uyihambele Those that are mine, they will repent and will use it. abangabami bazophenduka ngibasebenzise Then Jesus said to mention sins. waqala uJesu wabala izono And then Jesus took me to a place uJesu wasengisendaweni and said, I'm going to show you the world. wathi ngizokukhombisa kizo I'm going to show you my church that is dirty. wathi ngizokukhombisa ibandla lami elingcolile Jesus told to me, said, my church is dirty. wathi mina uJesu ibandla lami lingcolile The church I died for is dirty. wathi ibandla engalifela lingcolile The preachers are not preaching my word. abashumayela izwi lami ngale They ndlela have engifuna left ngayo my church dirty. bashiya ibandla lingcolile And linjalo there's no time I'm coming for my futhi asisekho nesikhathi ngiyabuya ngizobalanda I come now, I will meet ready. uthi mangifika manje ngizothatha abantu See, your life, you living you was part of them. uthi nawe ngomunye wabo buka nje My children have decided to follow Satan. They don't. abantwana bami sebekhetha ukulandela usathane futhi I'm manje going to send you to the world. ngizokubuyisela emhlabeni Listen to me, I'm going to tell you. lalele ngizokutshela And then Jesus do something like this. uJesu wavele wathi I isandla sakhe start to see different churches, ngase ngibona amabandla different ahlukene congregation. amabandla And then ahlukene Jesus says, see, wathi bheka I see a certain pastor ngabona umfundisi othize was preaching to a big congregation. wayeshumayela ebandleni elikhulu And the pastor was putting on this fake tight-fitting dress. wayegqoke lezi iy'ngubo ezimpintshayo I umfundisi was carrying all jewelry on his neck. egqoke amajewelry And then the amagolide Lord showed emzimbeni me the woman that the pastor wife. ungikhombisa owesifazane leyo owesifazane oshade Putting on nomfundisi no hair, no cover his head. egqoke amacici He was engamshukuli wearing ikhanda lakhe short dress. egqoke nengubo emfishane And then the Lord Jesus said, inkosi yayisithi kimi he said, see this pastor. wathi kuba lo mfundisi All what he's preaching ngoba akushumayelana will not carry it on to heaven. angekuthwale muntu ukumlethela They ezulwini have told my people to love the world more than heaven. babenze abantu bathanda izwe They are ngaphezu kwezulu concentrating on the world. babheke nje ezweni They labo have forgotten my scripture that this world will pass away. bakhohlwe ukuthi nje ezweni lami izwe lizodlula See the way he dressed. uthi ubheke indlela abagqoke ngayo Is this a pastor that will carry people to heaven? uthi umfundisi ongathola abantu abayisezulwini ogqoka nje When he's standing like this, mayemi nje kanje all the young sisters that are there, nabodadewethu abancane they are abanalo bani lusting after him. bayamhalela See his dressing. buka indlela agqoke ngayo And things that I've said they should not put on their body. nezinto engithi abangayifaki emzimbeni yabo Nobody putting all this jewelry on his body. unomani ofaka lezi zinto zamacici emzimbeni wabo And say they should remove it. wonke umuntu ufuneka ayikhuphe leyo nto They are strange gods. ngoba zonkulunkulu bamanga The devil is deceiving them. nonkulunkulu usathane usebenzisa yona And ukubakhohlisa then he turned to the man
mama in the church. wasebheka lo mama wesifazane ke la What's ebandleni the example that this we give to the other ones? kwathi lo njengoba umama uzobeka isibonelo esinjani kwabanye When I say First Peter that your mother Sarah, that is how I want to see you people. uthi mangikhuluma ngoma wenu uSara endaweni kaFirst Peter These are daughters of Jezebel. laba ke logqoke kanje indodakazi kaJezebel The thing that she's carrying is the property of Jezebel. lezi zinto ayifakile emzimbeni wakho zimpahla kaJezebel The dresses she's carrying is putting lust in the heart of men. le ndlela agqoke ngayo ufaka inkanuko kubantu besilisa This one is not your mama. lona nje akuyena umama My church is dirty. ibandla lami ngcolile Jesus screamed like this. uJesu wameza kanjani Go, I want them. hambe bakhuze I don't want to see the Jezebel property in their body. angifune ukubona impahla kaJezebel You emzimbeni don't yakho have to show women that are dressing in the church. wasemvezela abesifazane abagqokile And bandla Jesus turned to the choir. weza kwikhwaya He said, today the choir are singing to Satan. wathi le ikhwaya ihlabelele phambili ihlabelela uSathane And then the Lord Jesus showed me them. uJesu sengivezela bona You will see their sin writing on their forehead. ubona isono sabo sibhale esiphongweni Fornication, malice, kuthiwa lo backbiting. ulala nabantu lo uyahleba lo wenza lokhu Jesus said, see, wathi bheka when they are raising their hands up, ngekhathi bephakamisa isandla you sabo see their nakedness. uthi bheka nje ihlazo They lapho don't unqondo know babo I'm a Holy Ghost. uthi abazi uNkulunkulu ongcwele I don't look negative. angibheki lutho enqondo mina Go and tell them hamba uyobatshela that they are dressing as condemned. ubatshela indlela abagqoke ngayo abalahla They should dress well. ufuna bagqoke kahle Go and tell them hamba batshela that the message they sing, they are singing. lo mhlabe umyalezo abantu They bawuhlabelele are singing to the devil. ukuthi bahlabelele They uSathane are living in immorality. futhi baphile esonweni sokulala And they will say they are singing to the Holy bese Ghost. beqala bahlabelelela mina They are living in abortion. bakhipha izisu And they say they are singing to the Holy Ghost. bebehlabelelela mina Many of them are prostitutes. abanye babo baqwayisa And they say they nomzimba are living to the Holy Ghost. bese bahlabelelela uNkulunkulu ongcwele Sleeping with the pastor. balala nomfundisi And they say they are praising me. bese badumisa They mina are sleeping with the congregation. balala bodwa ebandleni And they say they are praising me. bese bahlabelelela mina Go and tell them. hamba batshele Go and warn the choir. ubakhuze nekhwaya And they want the talent I give them. ukuthi ithalente engangibaphe They lona are wasting it. balimosha They will pay for it. basazokhokha They will pay for it. basazokhokha Nobody sinner will come to this holy land. uthi akule ndawo la kho sona I'll esizozala die for sinners. ngayifela izolo Let them drop sin. abalahla isono Heaven is a holy place. izulu indawo engcwele No sin will enter here. akho sona esongena Let them don't listen to their pastor that is telling them that it doesn't matter. abangalaleli abafundisi babo bathi akusho lutho They are telling them that it doesn't matter. bathi bona akusho lutho Tell them that big or small sin is a sin. batshela ukuthi isona esikhulu lesincane isona And then they talk to the congregation. wasebheke ebandleni You start to see sin writing on the forehead. sase sibona isono esibhalwe ey'phongweni zabantu And you abasebandleni start to see the ushers. ubone ama-asha And God says, see, I condemn their dressing. uthi bheka labagqoke ngendlela engafanele I've told them they should not wear trousers. ngibatshela bangagqoki amabhuluku Women enkonzweni should not wear trousers. abesifazane abagqoki amabhuluku See their naked dressing. bheka nje indlela abagqoka ngayo Tell them inqondo they are not worshiping me. batshela abakhonzi mina lapha Any congregation that carry this nakedness, noma yiphi ibandla eligqoka kanje they are ngomuntu worshiping in vain. bakhonza ubala nje Tell them Satan is keeping them busy. batshela usathane lo benza babe bhizi Any congregation that is not holy, noma iliphi ibandla elingangcwele no heaven for them. akho zulu Go abazongena and tell the shepherd, the pastor. hambe utshela umfundisi abafundisi They abaholi don't tell my children the truth. ukuthi bangabatshela abantu bami iqiniso They will pay for all of them their blood. bazokhokha babakhokhele bonke abezogengela If they ngegazi don't labo preach the truth in, that will put the fear of God in my children. uma bengakhushumeli iqiniso bafake uvalo abantwaneni bami They will regret why they become pastors. bazoyisola ukuthi babebelele nabafundisi Go and tell it to women. hamba tshela abesifazane All this artificial thing on their body. zonke lezi niyifakele ngesizwana engadala uNkulunkulu emzimbeni wami ayiphumi All this revolve. konke lokuqhuma And Jezebel property. lezi zinto ekaJezebeli lokugcoba And umlomo Jezebel property. ekaJezebeli All this hearing. amaqiti And Jezebel property. akaJezebeli All this bleaching. lokushintsha And isikhumba worldly things. ezeswe Jesus start to condemn. uJesu wayilahla So there's no difference between them and the worldly daughter. wathi uJesu abukho umehluko phakathi kwabo nabantwana There is abangcwele no difference between them that are doing prostitution with my own children. abukho umehluko phakathi kwaleli bandla nabantu abaxwayisa ngemzimba yabo Even when I've told them that they should not cut their hair. ngibatshelile ukuthi abantu soze bangagundi iy'nwele They are zabo cutting their hair like man. Tell them bagundi iy'nwele njengamadoda batshela baphile nini women should have long hair. abesifazane kumele baney'nwele zini Tell my daughters they should look natural. batshela amadodakazi ami ukuthi awabe njengolo ngiwadalile Tell my children to look natural. awabe njengokwemvelo And then they talk to the men. wasebheke All kumadoda these boys, the way they barb today. amadoda abesilisa indlela babegunde ngayo ngalesi This is sikhathi the sign and the mark of
the devil. wathi lolu uphawu kaSathane oluphezu When kwakho. you see my true son, Mawubheka amadodakazi amangampela amadodana you know that amangampela this is a true son of me. uyombona ukuthi lo indodana Go and yami. tell her all their wayward life they are living. Indlela yabo yezwe abaphila ngayo. And then Jesus was condemning the way these boys they are dressing today. uJesu kubelahla indlela abagqoka ngayo labo When besilisa. Jesus was mentioning these things, Ngenkathi uJesu esho lezi zinto lezi, I said, so God, see everything we are doing. ngathi mina Nkosi yonke nje le nto esiyenzayo. Plenty things we do. We say it doesn't matter. It's not in the church. We go and do fornication. Come and sit down. Uthi phela sithi akushona ukuthi ngoba sihambe siyolala ngaphandle sibuye size bandle sihlale phansi. When Jesus was playing for me like a movie, uJesu ngathi engivezela le nto le njenge-movie, I was even afraid. ngangisaba ngisho I ukusaba. said, God, see everything. Ukuthi nje yonke into eyibuka And God uNkulunkulu. take notice of every sin you do. Nayo yonke into oyenzile nesono And senzile. then Jesus started to say, Wayesethi uJesu kumina, go and tell my sons and daughters. hamba utshela amadodakazi Anyone that namadodakazi has the abo. spirit of lie, Laba banamoya wamanga, no heaven for him or akho her. umuntu ozongena The ezulwini. spirit of jealousy, Unomoya womona, the spirit of hatred, umoya wenzondo, the spirit of gossip, unomoya wokuhleba, the spirit of malice, unomoya wokuxokozela the spirit ukuxabanisa, of unforgiveness. nomoya wokungaxoleli. They will pray for me, God forgive me, and then they will not forgive others. Balo bekhuleka mina bese Nkosi ngicela ungixolele kodwa bona babaxolelile abanye. No heaven for them. Akho umuntu ozongena ezulwini All njalo. those that are doing murder, Batshele laba ababulalanayo, they are killing people for money, ababulala abantu ngenxa yemali, killing people for position, babulala abantu bafuna ukuthola they are ikhulu, killing themselves. ukuthi bayibulala bona, Tell them no heaven for ukuthi them. alikho izulu labanjalo. Thief, those that are robbing people, Batshele laba abantshontsha abantu, tell them no thief will enter my kingdom. uJesu akho sigebengu esongena la. Many of them are not paying my tithes. Inqwaba yabo ayikhokhi ishumi Many zami, of them are not paying correct tithes. abanye bakhokha ishumi ngendlela They okuyiyo, are robbing me. bantshontsha kumina. They will not come to heaven. Batshele ngeke beze la. Well, I want all those who are smoking Tshela cigarettes, labo bonke ababhemayo, all those who are smoking all these things that is getting them off their mind, labo mbhema zonke lezi zinto egcina ngene engqondweni yabo. that no smoker will enter here. Akho umuntu obhemayo ozongena Well, la. I want those that are drinking alcohol, Tshele laba abaphuza utshwala, and even those that are selling it. I've warned them in the book of Habakkuk batshele nalaba abadayisayo utshwala bakhuzile encwadini kaHabakuk that my book will judge them. ukuthi incwadi yami ezobahlulela. Warn those that are drinking alcohol and are selling it, Bukhuza laba abaphuza utshwala nalaba abadayisayo that they are sinning against their God. ukuthi bayona uNkulunkulu wabo. Warn those that are doing fornication, Laba abalalanayo that fornication is a sin. ukuthi ukulala kuyisono That ngaphandle sex komshado. is made for married people. Ukulala ngokwabantu abashadile. Warn those who are married and they are doing adultery. Batshele laba abashadile abaphingayo ngaphandle Warn komshado. the men and warn the women Khuza abesilisa nabesifazane that your body is only for your wife and your husband. ukuthi umzimba wakho owendoda yakho nendoda yakho umzimba wayo Those that are wesifazane. doing adultery, Laba abaphingayo they emshadweni will pay for it. kubasazokhokha ngakho. All those who have the spirit of pride, Nalabo abanomoya womphakamo they will pay for it. bazokhokha. All those who have the spirit of ego, Banomoya wokuzikhukhumeza, that you feel like you are proud, uzizwe ngazuthi umkhulu kunabanye. God say you will pay for it. Uthi uNkulunkulu usazokhokha, All those usazochaza who ngalo have the ndaba. spirit of lust, Nalabo abanomoya wenkanuko that ukuhalela abantu. has warned us, even looking at a woman alone, you are Inkosi isikhuzile yathi ngisho ukumbuka wesifazane umhalele usuwonile. and I should warn the sisters Yathi angikhuze nodadewethu and the women nabesifazane that are dressing naked, ukuthi abagqoka ngobunqunu putting lust in the heart of others, bafaka inkanuko kwabanye abantu that they will regret why devil used them to make other people. ukuthi basazoyisola ukuthi usathane wabasebenzisi bavumela usathane abasebenzisa kanjalo All ukukhoza those abanye who abantu have bawo. bad word in their mouth, Nalabo abanamazwi amambe emlonyeni that yabo their mouth should be holy. ukuthi imlomo yabo kufanele Their bengcwele. mouth should not defile one another. Imilomo yena kuyona yokuthi ingcolisane. That those that have bad word Nalabo abanamazwi will amambi not come to heaven. ngeke beze la. All those who have disrespectfulness have the spirit of disrespectfulness. Kuza bonke labo abanomoya ongahloniphi They disrespect one another. bahloniphani bodwa. Warn the children Kuza abantwana that they should respect their parents. ukuthi abalalele abantu And the abahlonipha abazali babo. law of the world today has turned the Bible upside down. Ukuthi even namhlanje abantu uNkulunkulu bezwe bashintshe iBhayibheli babhekisa phansi. That all the children that are disobeying their parents, not respecting them, Ukuthi even abantwana ababahloniphi abazali babo abahloniphi ababalaleli. no heaven for them. Alikho ke izulu labanjalo. He said, all the haters of the world, Bonke ke abazonda izwi. you that don't like the word, the true word of God, Laba abazonda izwi bonke abangalithanda izwi langampela you will leqiniso. pay for it. Isazoba All chaza those ngalo. who are doing backbiting, Laba abaphendulana kabi abahlebanayo he said they will regret it. ukuthi bazoyisola. He said, go and warn all the homosexuals, Hambe ukuza bonke laba abalalanayo ngobulili obufanayo. the lesbians, Abesifazane abalala besifazane that they are committing abomination to their ukuthi God. benze isinengiso kumina.
that this was how I destroyed Sodom and Gomorrah. uthi yona ndlela engabhubhisa ngayo iSodom neGomora. And this your generation is worse than Sodom and Gomorrah. Ubatshele futhi ukuthi ngisezizukulwane senu sibi kakhulu siyadlula iSodom neGomora. Tell them that I'm coming very soon. Batshele ngizobuya masinyane. All those who are fighting each other. Laba abalwayo abaxabanayo. You have the spirit of fight, beating your wife will fight you, everything you Ulwa nomkakho uyamshaya ndawo zonke nje nomoya wokulwa. There is no heaven for you. Akho zulu umuntu It's onjalo. all those who are taking drugs and they are selling it, Laba abadla ama-drugs abaphinde bawadayise futhi that they will regret it. ukuthi basazoyisola. It's all those who have the lack of love Bakhuze bonke laba abangenalo uthando in their heart, enhliziyweni yabo they will pay for it. basazochaza. All those who are in witchcraft, Bonke laba abasebenzisa imithi abathakathayo they will eat their own flesh in ukuthi hell. bazosidla isikhumba bazodla inyama yabo All emhlokweni. those who are occultism, Bonke laba abajoyina amandla kaSathane that are doing occultism, abasebenza ngamandla obumnyama and they should stop what they are doing. kufanele bayeke le nto All abayenzayo. these things Jesus was mentioning, Lezi zinto zonke uJesu wayezisho kanje. he said, I give them one more grace, Bathe ngiba nezithuba lokugcina that they should repent, ukuthi baphenduke confess their sins, bavume izono go zabo. and follow peace with one another, Bamba ukuthi ukuthula labo bonke and I abantu. will forgive them. Mina ngizobaxolela. But those that reject the message Kodwa laba abazonqaba umyalezo and continue in their sin, baqhubeke esonweni sabo. that they will call me, I will not answer them. Batshela ukuthi bazomemeza ngabasaphenduki. They will open their eyes and see themselves in hell. Bazovula amehlo abo bayithole sebesemlilweni esihogo. He said, tradition has carried them away from me. Inqubo mgomo isibaqhubile abakhipha kimi. I told them they should forget the tradition of man and do the tradition of God. Abayeke inqubo zabantu balalele mina. And Jesus was mentioning plenty things. uJesu wayebala into eziningi. And then he said, Wayesethi ke all my children, bonke abantwana bami they should not look like the daughter of Jezebel. akufanele bafane noJezebel. If you read the scripture in Revelation chapter 17, verse 4 to 6, verse 4 to 5, Mawufunda incwadi ke kwisambulo 17 he described the dressing of Jezebel. iyachaza ke kuverse 4 to 5 iyachaza indlela yokugqoka He kaJezebel. said, tell them they are bleeding my heart. Batshela ukuthi babangukopha kwegazi enhlizweni yami. Everything I created them well and good. Yonke into angangiyenzile kubona ngibadala ngabadala kahle They are ngokucabanga telling me kuhle. they are God that I don't know how to create them. Bangitshela mina uNkulunkulu wabo ukuthi nguNkulunkulu ongakwazi ukubadala They are ngendlela taking eyini. the property of Satan and putting them on their body. Bathatha impahla kaSathane bazoyichuma emzimbeni yabo. Tell them to remove it. Batshele bayikhiphe. Tell them to take it away. Batshele bayisuse. Tell them to dress decent. Batshele bagqoke ngokufaneleyo. Because their body is a holy temple for Ngoba God. imizimba yabo iyithempeli elingcwele. Go and warn all my daughters and sons that there must be difference between Jezebel's daughter and the daughter of God. Hambe ukuza wonke amadodakazi ami namadodana ami ukuthi kufanele kube khona umehluko phakathi kwamadodakazi ami nawaJezebel. Go and warn those all of them that are carrying jewelry up and down. Hambe ukuza bonke labo abagqoka bonke ubucwebe. That these are strange God that He has warned us to take away from our lives. Ukuthi lezi zinto zowonkulunkulu bamanga abayikhiphe ke And phakathi then He kwebandla. was saying all these things we are putting in our body. Wayibala zonke ke lezi zifaka emzimbeni If yethu. you are here, you are putting on makeup, all these things. I-makeup le efakwayo, You are putting on attachment, all these things. uxhumile zonke lezi zinto. You are lying on your head, it's not your hair. Uqamba amanga ngekhanda lakho akusizona iy'nwele You are zakho. telling God that I don't like my natural hair. Utshela uNkulunkulu ukuthi angiyithandi ke lezi zinto And oyidalile. Jesus said you are bleeding His heart. Uthi uJesu kuba ngobuhlungu enhliziyweni yakhe. You are piercing your body. He said we should not pierce our body, mark our body. Uyahlephula uyaqophoza emzimbeni wakho. Uthe yena You singaqophoza are emzimbeni yethu. piercing your body, carrying jewelry, ring or whatever. Uzuqophoza ukuze ufake amacici ubucwebe yonke lonto leyo Jesus said you emzimbeni. should take it away from your body. uJesu uthe ikhipheni emzimbeni yenu. You are here, you are bleaching your skin. Ulana isikhumba sakho siwashintsha. You are a black person, but now you look like white. Wawungeva umnyama kodwa masuwumlungu. Jesus said you are lying to your body. uJesu uthi unamanga ngomzimba wakho. He said that is not your natural skin. Uthi leso sikhumba kusona isikhumba akunikeza He said sona. you want all women not to wear trousers. Uthe angikuze bonke abesifazane ngingagqoka amabhluku. The book of Deuteronomy has condemned them. Incwadi yathezela noma kade yawalahla. Trousers is not for women. Ibhluku lona labesifazane. And then they say all those who are wearing short skirts. Bonke laba bagqoka ikete emfishane. Jesus was showing me the pictures uJesu wangivezela nje into of esithobo. the dressing today of the world. Wangikhombisa nje indlela ibandla egqoka And ngayo then they kwezwe. come to me Wangikhombisa ukugqoka kwezwe wasephenduka. and say you were a prostitute. Wathi wena nje ubumqwayisi. And I said, Lord, I was not a prostitute. Asi mina Nkosi angizange ngize ngibe Because umqwayisi. on earth, what we mean a prostitute, somebody will go and stand in the beach, man will take you, carry you home. No, that was not what I Ngoba la emhlabeni umuntu omqwayisi lo zama ebhisha lento indoda ifike imthathe ke bese ihamba naye. And then Jesus said, Wathi uJesu your ways and my ways are not the same. indlela zami nendlela zenu ayifani. On earth, you see those people only as prostitutes. Nina emhlabeni ngibona labo bantu kuphela nithi bona abaqwayisi.
But I tell you kodwa ngiyakutshela that anyone that is doing fornication noma olalayo is a prostitute in my sight. olalayo ngaphandle komshado umqwayize Also that emehlweni are ami dressing naked like this, bonke nalabo abagqoka kanje they are prostitutes in my sight. baqwayize emehlweni ami Because there is no difference with the Jezebel dressing. ngoba ukho umehluko phakathi kwabo nokugqoka kaJezebel There is no difference with the Sodom and Gomorrah daughters. awukho umehluko namadodakazi aseGomora So naseSodom tell them there must be a difference. batshele ngifuna ukuba khona That umehluko when somebody see them, they should know that this is a child of God. umuntu maye babona lo mntwana And then kaNkulunkulu they start condemning. wasaqala lahla They say, go and warn those who are marking their body. bonke laba abadwebayo emzimbeni yabo They should not mark their body. abangadwebi emzimbeni yabo Leviticus 19 verse 27 to 28. kwincwadi kaLeviticus 19 verse 27 to Go and 28 warn those who are singing worldly music and listening to worldly music. kuza bonke ke labo abahlabelela umculo wezwe baphinde bawulalele That anything that will not increase the fear or the love of God in your heart, you remove it. ukuthi noma yini engalakhi ukusaba kwaNkulunkulu empilweni yakho kwande isuse He said, go and warn all those little children hambe kuza bonke labantwana abancanyana that they have no good and bad. asebekwazi okubi nokuhle As a child reached to the sense of reasoning, no good and bad, ngenkathi nje umntwana ekwazi ukuyihlukanisela okuhle nokubi there is judgment waiting for him or her. ukunaloyo mntwana lo selindele ukuthi ayohlulelwa So ngalo the Lord today, namhlanje umthetho the one law is turning the Bible upside down, as Jesus said. umthetho wezweke namhlanje uphendula iBhayibheli libhekisa phansi That you should not beat your child. ukuthi ungamshaya umntwana wakho When the Bible says you beat your child, lithi iBhayibheli mshaya you umntwana should leave the child. lithi umyeke umntwana umyeke endleleni When the yakhe Bible says you correct your child. lithi iBhayibheli kodwa mlungise And umntwana then the Lord Jesus said, go and warn wives lithi ke yathi inkosi uJesu hamba uyokhuza amankosikazi that are not respecting their husbands, abangabahloniphi abayeni bawo that are not submissive to their husbands, abangathobekile kubayeni bawo that the husband represents him, God, in the house. ukuthi kahle kahle umyeni wawo umele mina endlini yakhe All the wives that are insulting their husband, wonke amankosikazi athuka amadoda awo that are cheating on their husband, anobunye ubudlelwane ngaphandle that kwasemshadweni are disrespectful to their husband, angahloniphi abayeni bawo that are stealing their husband money unknowing to the husband, antshontshe imali kubayeni bawo indoda ingazi that no heaven for them, ukuthi akho zulukela lapho that they should go and repent. abahambe They bayophenduka should be a holy woman. funa bawesifazane They ongcwele should respect their husband. bahloniphe namadoda That tell them to go and confess what they have been doing abahambe ke babuyele kubayeni bayovuma into abayenzile to their husband. kumadoda abo He said, I should warn all the husbands bathi angikuze wonke kamadoda that are ashadile cheating on their wives, anobudlelwane ngaphandle komshado sleeping outside, elala ngaphandle komshado beating the wife. eshaya unkosikazi When they have the money, they will share the money, one for the world, one for the woman. mabe nemali bayihlephula kabili enye yezwe enye kube yankosikazi That I should tell all the husbands ukuthi angitshele wonke lawo madoda that he has condemned, he has commanded them they should love their wives. ukuthi yena ubanikeza umyalelo ukuthi abathande amakhosikazi abo As how he, Jesus, loved the church. njengaloku uJesu athanda ibandla So any husband that don't love the wife noma yiphi indoda engamthanda unkosikazi wayo and treat the wife well, ingamphathi nonkosikazi ngendlela kuyiyo no heaven for you. akho zulu kuleyo ndoda Because your wife heart is not happy with you. ngoba inhliziyo yankosikazi wakhe ayithokozile And nawe then they say I should warn pastors wathi angikhuza abafundisi that are not preaching the true gospel. abangashumayeli iqiniso lonke I should warn pastors angikhuza abafundisi that are doing compromising in this world. abahlephula izwi bashumayela into I evela should ezweni warn pastors angibakhuza that abafundisi are lying against his word. abaqamba amanga bemelene I should nezwi warn pastors angibakhuza that are abafundisi doing charm in the church. abasebenzisa imithi ukuphatha I ibandla should warn pastors angikhuza that abafundisi are stealing his money. abantshontsha iminikelo I should warn pastors angikhuza that abafundisi are deceiving his children. abakhohlisa abantwana bakhe They know what they are preaching is lie. bayayazi into abayishumayela ukuthi amanga They know they are just deceiving my children. For bayazi ukuthi nje bakhohlisa abantu ukuze bathole imali tell them they should come back to the truth. batshela ukuthi ababuyele eqinisweni Tell them they should not follow the multitude. batshela abangalandeli isiqubu Because many pastors are the antichrist pastors. ngoba inqobo yabafundisi nomoya omelene noKristu But want those who want to follow me, bana bakhuze laba abafuna ukulandela mina that they should follow my doctrine. ukuthi abalandele isifundiso They sami should seek me first, ababeke mina kuqala and I will add the righteousness to them. ngizoletha ukulunga phezu And kwabo then they say, he turned to me wasebheka mina and said, go and warn the world. wathi hambe yokhuziswa No divorcee ukuthi akho umuntu odivosiwe enter my kingdom. ozongena la
No divorcing. akho umuntu odivorcile Just repeat it 3 times. wayiphinda kathathu No divorce, no divorcing. akho umuntu odivorcile We see my kingdom. ozobona umbuso No wami divorcing. akho umuntu odivorcile ozobona umbuso No wami divorcing. akho umuntu odivorcile ozobona umbuso I wami said they should not put away their wives. uthi nangishilo ukuthi abangalahla The amakhosikazi wives abo should not put away their husbands. nendoda ingalahla umyeni wayo I said till death do them part. kuze kube kufika ukufa kubahlukanisa After what the other partner did, they must ngisho not do. ngathiwa lo oshade naye wenzeni ufuna nibuyisana But they are doing things that is sweeting their flesh. kodwa benza into ethokozisa inyama yabo They leave my own commandment. bashiya umyalo wami They will pay for it. basazokhokha ngakho Jesus start mentioning uJesu waseqala ukuba that all those who love the world bonke laba abathandiswa and the things in the world, nezinto zezo that they should stop it. ukuthi kumele bayeke All the sisters and the brothers that are doing, all the sisters that are doing abortion, bonke labo dadewethu abakhipha izisu the Lord said should warn even the young men ukuthi akukuze ngisho that are pregnanting these sisters and giving them money to do abortion. ukuthi laba abakhipha imali banikeza amantombazane ukuthi ayokhipha izisu That the blood is on top of two of your heads. ukuthi igazi lalowo mntwana lizoba phezu kwabo bobabili lo khipha imali nalo khipha And isisu you warn them they should not do abortion ukuthi angibakhuze bangayenzi lento because they are killing innocent children. ngoba babulala ingane engenacala And Jesus go on and go on. uJesu waqhubeka Where Jesus, I will just stop because of time. ngenxa yesikhathi ngizovele ngiyele kwenye indawo Jesus end up with wedding ring. uJesu wayeseyivala indaba ekhuluma ngewedding ring Jesus said, go and ask them, uthando lobabuza where did I command them in the Bible that they should wed with ring? ngibayelele kuphi mina ezwini ukuthi abafake iring yomshado That all of them will stand before me and tell me where did I command them to wed ukuthi with ring? bonke bazofike bangichazele la ubuso nobuso ukuthi ngisho nini ezwini And then Jesus said, uJesu wayesethi many believe now on the ring inqwaba manje ekholelwe eringini than the word of God that joined them together. ngaphezu kwezwi laNkulunkulu ekuyilona elibahlanganisile Tell them it's not the ring that joined them together. batshela ukuthi akho ringi kuyona My elibahlanganisile word and the oath they take to me, God, that joined them. izwi lami nesithembiso abasenze phambi kwami sokushada esenzelwe Tell sibahlangana them there is a strange God within their marriage. batshele ukuthi le ringi imele uNkulunkulu omubi phakathi komshado Tell wabo them that the devil is wise, that he knows that there will be a time I will revive the world, and these things is a sin. batshela ukuthi kunesikhathi la ngizovuselela khona izwi lami ngibavezele lento iyisono And God said, inkosi yayisithi with a common sense, wathi nje nangomqondo nje what kwayo is the ring protecting you from? iringi leli kuvikela kuphi There is nothing that ring can do to your wedding. leyo ringi ngeyeze lutho kulo The mshado ring is not providing food. leyo ringi ayikwazi ukuletha ukudla The ring is not stopping your husband not to cheat on you. ayikwazi ukuvimba umyeni wakho ukuthi angalali nabanye abantu It's not stopping your wife to cheat on you. ayikwazi ukuvimba unkosikazi wakho ukuthi angalali nabanye abantu The ring is not making your husband to be honest to you. ayenzi futhi ukuthi umyeni wakho athembeke kuwo The ring is not making your husband to respect you. ayenzi futhi le ringi ukuthi unkosi indoda yakhe ikuhloniphe But what they should pray for kodwa into efuna bayikhulekele is the fear of God in their heart. ukwesaba uNkulunkulu enhlizweni Any husband, any wife that fear God, noma iyiphi indoda noma inkosikazi esaba uNkulunkulu without the ring, ngaphandle he kweringi will love the husband with all his heart. izomthanda umphatha wakhe ngenhliziyo ephelele Two of them will cherish each other. bobabili bazohlangana ngendlela Two okuyiyo of them will care for each other. bobabili bazonakekela ngendlela eyiyo Two of them will be honest to each other. bobabili bazothembeka komunye The nomunye home will be peaceful. umuzi uzoba nokuthula Because the husband knows that if he did not love the wife, no heaven for him. ngoba indoda iyazi ukuthi uma inomthandi kahle unkosikazi alikho izulu And the eziyakho wife knows if he did not submit to the husband, no heaven for him. nonkosikazi uzokwazi ukuthi uma engayithobi kumyeni alikho futhi izulu kuyena So tell you that there is no nothing this week can do to your wedding. batshele ukuthi le ringi abayifakile ngeke isenzele lutho That what I command in the Bible is lokho ngimemezele ngikuyalile eBhayibheli ukuthi that what I recognize as a marriage to be done, indlela engikubona ngayo mina indlela umshado engibuka ngayo they should pay their dowry. ukuthi umuntu akhokhe ilobolo mezoshada The church will bless them. ibandla bese They liyababusisa will take oath to me, benza isithembiso phambi kwami and I will join them together. mina ngizobahlanganisa Not the ring. hayi indaba yeringi This ring le ringi is a satanic ring. iringi evela kusathane Tell them to take it away. batshele bawakhiphe There is no way in my Bible akukho ndawo eBhayibhelini lami that I say they should wear with ring. engathi abashade ngeringi And if you say you are following me in Jesus, futhi uma uthi ulandela mina Jesu you should listen to the Bible. kumele ulandele iBhayibheli What the Bible told you ukuthi iBhayibheli litheni is what you should follow. yiloko kumele ulandele And then they said, wayesethi tell them to come unto me. batshele beze kimi I will give them rest. ngizobanikeza Many ukuphumula have been seen in this world. ma bethwele kakhulu besindwa nomhlaba Many hearts have died.
inhliziyo ingizayifika Many don't believe in me anymore. abanye basakholelwa kimi Many are living their wayward life. abanye baphila ngendlela yesu And they don't know I control their life. abazi ukuthi mina ophethe impilo zabo All human beings, their life is in our hands. bonke abantu abaphilayo sesandleni sami phila I'm kwabo giving them one more grace. banikeza umusa wokugcina Tell them to confess their sin. batshele bayivume izono zabo Tell them I love them. batshele ngiyabathanda Tell them that nothing the world can give them. batshele sakhona ukuthi izwe zobanika lona No matter how rich they are, they will die and live it. noma bangacabanga kanjani bazofa bashiye ngemuva Tell them that only me can give them eternal life. batshele mina kuphela ongabanikeza ukuphila Tell ongunaphakade them to follow my doctrine and my way. batshele bayilandele nemfundiso yami nendlela yami I will stop here ngizomala because the testimony is in three ways. ngoba ubufakazi buyindlela ey'ntathu Did Jesus carry me back to hell and show me how pastors in the world are bowing down to Satan? uJesu ngoba wangisusa futhi ezulwini saphinde sabuyela esodweni wangikhombisa ukuthi abafundisi bamguqela kanjani usathane How Satan is giving them power and what Satan is giving them to do signs and wonders. nokuthi usathane ubanikeza kanjani amandla amakhulu ukuze benze imimangaliso nomqondiso And Jesus give me messages to churches uJesu wasenikeza imiyalezo-ke emabandleni like Catholic, like Jehovah Witness, oJehova Witness amakatolika like Methodists, like Winners, all these other churches. oMethodist no-Winners nawo wonke lawo mabandla Plenty churches that are out of the way. inqoba-ke amabandla nje ngekho endleleni yenkosi So by the grace of God, ngomusa kaNkulunkulu because of time, ngenxa yesikhathi I will stop it here. ngizoyivala la There are many things the Lord Jesus said. ziningabi izinto inkosi uJesu yazisho I just want you to recall on your life. ngifuna nje ubhekisisa impilo yakho As you said, Jesus said, tell them to come unto me. njengoba uJesu wayemtshela ukuthi batshele ukuthi abeze kimi He said, anywhere you go, you declare my message, I will be there to write their name in the book of life. uthi-ke uJesu wathi noma ikuphi la uyakhona ufike uthule umyalezo wami bese uyabatshela umyalezo wami zobe ngikhona lapho ukuthatha amagama abantu kwabhala You incwadi are yokuphila living in sin for long. uphile esonweni isikhathi eside Some of these things you don't know they were sin. ezinye zale zinto ubungazi isono Some of these things you just live your life the way you want it. ezinye zale zinto uphile impilo yakho nje awazi Some ngendlela of othanda these ngayo things we have mentioned, you know you are living it. ezinye zale zinto lezo esiyishilo uyazazi unazo You are uyazenza doing it to yourself. uyazenza kuwena You empilweni are yakho doing it to your neighbor. uzenza kumakhelwane You wakho are doing it to your wife. uzenza kunkosikazi wakho You are doing it to your family. kumndeni wakho You know you are not righteous. uyazi ukuthi awulungile Check yourself. If truly I die today, am I qualified to heaven? awuyihlole njengamanje uyibuza uma ngase kuthiwa ngempela ngiyafa manje ngingangena nezulwini I'm a sinner, I lie, I fornicate, I do so many things. ngiyisoni nginamanga ngiyalala ngenza izinto ey'ningi I cheat in the office, I steal property, I steal money. angithembeki e-ofisi ngintshontshe imali ngintshontshe izinto I do many things that is not good in the sight of God. ngenza izinto ey'ningi engekho zinhle emehlweni And kaNkulunkulu even you are doing it in the secret because you know it is a bad thing for people to know you live. ngisho nawe uyazi lezi zinto lezi ingakho uzenze bomnyameni ingoba uyazi izinto ezimbi ongathanda ukuvela ekukhanyeni ngazo Your conscience is telling you that it's a sin. unembeza wakho uyakutshela lento le yisono Many of you, all the time you come out for altar call, when you go and listen again. abanye beninqoba nivele nize phambili nivume la niphinde nibuyele ukwenza isono futhi I want you to know that these things in the world are sinful. ngicela ukuthi ntshala lezi esezweni ziyisono There is nothing in this world that can save you from heaven. akukho Save you from hell. akukho lutho kwela lezweni olunakusindisa kula mandla esihoko So as we are going to stand on our feet, uzokusoma ngey'nyawo you're going to check your life uzohlola impilo yakho because there is no time. ngoba isikhathi asikho Some people say Jesus says he will be coming, he will be coming. abanye kade bethi ujesu kade yalebelethu uyasho But I want you to know you don't know the time you will die. kodwa ngifuna wazi-ke wena ukuthi awusazi isikhathi ozofa ngaso Surely Jesus will come, or maybe he will not meet you on earth. heyi ngempela ujesu uyezwa kodwa uzobe efika athole ukuthi awukho awulungile enhliziyweni yakho So you must make your life right. cela wenza impilo yakho ilungile So begin to check yourself. cela manje uyihlole If Jesus come now, jesu mengafika namhlanje am I going to heaven? ngayizulwini Is it true I'm living holy? kuyiqiniso ukuthi uphila ngongcwele Is my life right? impilo yami ilungile Many of you are in the church, you don't cover your head. The Bible says women should cover their head. abaningi nina nimanize enkonzweni noma ney'nkonzweni animamboza amakhandeni kodwa ibhayibheli liyanimbozana amakhandeni Many things that inside the Bible today, this you don't like if you jump, the one that you love, you choose. into ey'ningi kakhulu ebhayibhelini ofika ubona ukuthi awuhambisani nazo vele uyimboza ushike kanjalo uyofuna lezo You oyithandayo are doing yourself. uyayilahla wena Because the Bible says, Jesus told the disciples, say, go out and preach to them. Tell them all what I've commanded you to do. ngoba ujesu wathi ebhayibhelini uma ekhuluma nabafundi wathi hambani eshumayela kubona nibafundise konke nginiyaleze ngabo Teaching them to observe all things. He did
not say all these small things. Say all. That's the whole word of God. Ubafundise ukubheka konke hayi izinto ezithize konke. So pastor will tell you nobody can be righteous. There's the grace that will make you to be righteous. Khona abafundisa bazotshela akekho umuntu ongalunga umusa uzokwenza ulunge. What about those ones that died that for this Bible? Paul, Peter, all of them, they were righteous. Uthini ngalabo abashona oPaul oPetru bonke babelungile nje. There is no difference between you and Paul. There is no difference between you and St. Peter. There is no difference between you and John. They suffer for the word. They keep their righteousness. That's why God said there will be no excuse for you too. Awukho umehluko phakathi kwakho noPetru, awukho umehluko phakathi kwakho noPaul. Bona bahlupheka nje ngenxa yevangeli babekezela ingakho uNkulunkulu ethi akukho ukuzilandulela phambi kwakhe. So let's go to God in prayer. Ake sisondele uNkulunkulu ngokukhuleka. You know yourself what you have done in the secret. Uyazazi wena ukuthi empeleni emfihlakelweni You nzima. know you used to steal in the house, money, all these things. Uyazi endlini mhlawumbe uke wantshontsha imali yonke le nto. Nobody know. You know what you have been doing. Akekho umuntu owazi into oyenzile. You know how you have disappointed people, breaking their hearts. Uyazi abantu baphoqa kanjani ubalimaza You enhlizweni. know your mouth is full of lies. Uyazi umlomo wakho ugcwele amanga. You know you put asunder. The Lord Jesus, nobody should put asunder. But many young girls keep married men, break the home. It's a sin. Bonke abantu abasebenzisa lezi zinto begqoka ngokungafanele baveza imizimba yabo behlukanisa imishado noma belala nabantu abaphakathi emshadweni behlukanisa imishado kuyisono lonto. You are putting asunder. Ufaka lezi zinto lezi. Blood is in your hand. Igazi lisezandleni zakho. Abortion. Ukhipha isisu. Let me tell you, Ngikutshela. Jesus knows everything. Jesu wazi yonke into. You can deceive the church. Ungalikhohlisa ibandla. You can deceive your pastor. Khohlisa umfundisi Your wakho. pastor will deceive the people. You have charm. You will be saying that it's Jesus' power. Umfundisi wakho akhohlise nawe futhi asebenzise imithi ukutshela ukuthi uJesu besenze imangaliso. Giving their offering. The Abantu bejuluka besebenza kanzima bekhipha imali yabo bezoyiletha bethi bakhipha ishumi. You are coming to hold the mic and be singing Jesus, hallelujah. You know you are living. Ngilo libamba le ndoda lelithi nihlabelele uJesu lithi haleluya kodwa nazi ukuthi nihlabelele abantu. It is bleeding the heart of God. Bangibuhlungu enhliziyweni So you are yenkosi. hypocrites. Ngoba nonke And ningabazenzisi. if you don't stop, Futhi maningayeki. all you will pay for the patience and the bleeding of God's heart in hell. Into ozoyikhokhela nozoyikhalela kakhulu esogweni indlela uNkulunkulu abe nesineke ngayo ngawe. Many children don't respect their parents. Abantwana abancane bangabahloniphi abantu abazali babo. They don't even beat you, they fear you. Abakushaya ngisho ukushaya abazali ngoba bakusaba. What you want to do, what you do. Noma yini nje ocabanga ukuyenza uyayenza. You live your life, no control. You don't fear daddy, you don't fear mommy. Impilo yakho iphila nje ingenakuphathwa ilawuleka umsaba umzali ubaba umsaba umama. When your parents talk, you call police or do or embarrass them. Abazali bakho mabethi bazama ukukhuza umemeza abantu omakhelwane ubiza amaphoyisa ubahlazi. Your parents' heart is not happy with you, but they cannot say anything. Inhliziyo yabazali bakho ayithokozile ngawo kodwa basakwazi ngisho ukusho ukuthi God will speak for them and He will punish you in hell. uNkulunkulu uyobakhulumela esewuhlushwa lapha esogweni. So let's open our mouth and begin to tell God sorry. Ngifisa sivule imilomo yethu isikhathi sikhulume nenkosi sixolise ngezona. Connect to your faith to your Father Jesus. Awuqale manje ukhulume noJesu uNkulunkulu wakho othembekile. Bleed your heart to Jesus and say, I'm sorry. Ake ubeke inhliziyo yakho phambi kwakho uchaze ngokuxolisa. Father, have mercy on me Baba ngicela uxolo kuwe for all my sins. ngazo zonke izono zami. Write my name back in the book of Ngicela life. uphinde ubhale igama lami encwadini yokuphila. Thank you for keeping me up to this time. Ngiyabonga ukuthi ungigcine ngikushayele usuku. I don't know I was going to hell. Ngangazi ukuthi ngesogweni. If I should have died in this worldly life, Ube ngifile kule ndlela yezwe. I should have ended up in hell. Bengizophelela esogweni. Give me the grace to follow you. Ngiphe umusa ukuthi Father, ngikulandele. show me mercy. Nkosi ngikhombisa umusa. Please let us pray. Vula umlomo wakho ukhuleke njengamanje. Pray, pray, I Wonke beg. umuntu akhuleke. There is no time, pray. Vula umlomo wakho ukhuleke, vula umlomo wakho ukhuleke. Baningi abajoyina isihogo namhlanje. Baningi abazojoyina isihogo ebusuku. Baningi abazojoyina isihogo ekuseni. Cela umusa. Cela umusa. Cela umusa. Open your lips and pray. Open your lips and pray. Many are praying in hell, but the voice of God, the ears of God, the hands of God are no longer reaching out to. In Jesus' name.
Amen. Bandla lisho mina omkhulu. We want to call for altar call. Sifisa ukuvula inkundla phambili. There are some that want to take decision to follow Christ now. Kunabanye lapha kasibeni abafuna ukuthatha isinqumo sokumlandela uKristu njengoba Want to put shame to the devil and come out and say, God, Funa ukumhlaza uSathane uphume uthi mina Nkosi. help me to be holy. Ngicela ungisize ngibe ngcwele. Help me, I will not waste my life in hell. Ngisize impilo yami ngayimosheli kwiphotho sokweni. Help me not to follow the world. Ngisize ngingalandeli izwe. Help me to kill the flesh of these things of the world. Ngisize ngingalandeli izwe ngibula izinto zenyama. It's you, Jesus, I want to follow. Uwena Jesu ngifuna umlandela. Sister Linda that is talking to you. Usista Lingelo ukhuluma nani? It's because there is no time. I saw my own mother in hell. Ngoba isikhathi asikho ngafithi uma wami ngosokweni. My father is in hell. Ubaba wami usesokweni. As my husband was telling you yesterday, I saw Whitney Austin with this my two eyes. Ngayifika ngayibonela mina ngamehla ami uWhitney Austin phakathi esokweni. Was begging Jesus Wayencenga uJesu that he has seen the truth. uthi selibonile manje iqiniso. That Jesus will forgive her. Wathi Jesu akamxolele. That he should come back and run the world. Ukuthi uzobuya zokhuzisa. That now you will sing for Jesus. Ukuthi manje usezohlabelela You uJesu. will preach for Jesus. Uzoshumayela uJesu. But Jesus told her uJesu wamtshela. that my daughter is too late. Wathi ndodakazi yami And then saphele he said, isikhathi asikho. Jesus, Wasethi Jesu please, ngiyacela. my only daughter, Ndodakazi yami uphela I kwayo. have to serve you. Ngitsheleni nakhona. Please let my daughter serve you. Ngiyacela ndodakazi yami uphela Tell my kwayo. mother Tshela uma wami. they should use my money for evangelism. Ukuthi abathathe imali yami bahamba bayotshela abantu I ngoJesu. don't want my daughter to come here. Angifuni ndodakazi yami izelana. My daughter don't know you, Jesus, please. Indodakazi yami ayikwazi yona Jesu. And you know the wayward life in America. Niyayazi indlela yaseMelika. The woman was crying. Ya wayekhala wesifazane. Be whosoever you are, Ngisho athi ubani. you die in sin, you go to hell. Wafa esonweni You lesokweni. be the richest man of every Ungaba ngumuntu ocebe kakhulu noma God umongameli. is not a respecter of uNkulunkulu man. ahlonipha abantu. It's we that respect man. Yithini isihloniphana sona? God no respect man. uNkulunkulu ahloniphe nje So abantu that's why bonke. you should be serious with your Christian life. Ingakho ufune ukuyimisela ngempilo yakho Your Christ. friend will say, don't listen to her, let's follow the world. Omunye umngane wakho uzothi ungalaleli lento You want to say God lento. will destroy all these people. Uzothi omunye uzothi hayi uNkulunkulu angalahla bonke labantu. It's a lie, it's a lie. Amanga. Don't forget God destroyed the days of Noah, everybody. Ungakhohlwa lethi uzana uNkulunkulu wakubhubhisa It's only ngomuntu. 8 people that remain. Wasindiswa abantu abawu-80 kuphela. God destroyed Sodom and Gomorrah. uNkulunkulu Only wasibhubhisa people isodoma that come neGomora. out of there. Kwaphuma abantu abathathu kuphela. God is not bothered about the crowd. uNkulunkulu ayingendaba He's bothered yenamba. about the quality. Ufuna uhlobo. He said many are called, but few are chosen. Uthe inqwabe ebiziwe kodwa bancwabe Jesus bazofana said, this bakhethiwe. whole world, many you will lose. Uyazi uNkulunkulu ukuthi Are going to be saved. kodwa bamngcosana bazosindiswa. That's why Jesus said we should go around and tell people. Ingakho ukuthi uJesu siphumeni sihambe sibatshela You abantu. want to gather few from South Africa. Ufuna ukubatshela laba ingcosana abana eSouth So Africa. you are lucky to be alive that you are going to hear this message. You Unenhlanhla kwasakona ukuthi uyaphila uzona umyalezo don't namhlanje. come here to gather money. We are Asile la uzoqoqa imali. You can be testifying it that in your church it has been years that you don't know about hell. Ungavuma nje ukukhuluma iqiniso ubufakazi ukuthi ebandleni esonke iminyaka kodwa abazuzo You ngesonke. don't know God is displeased with your dressing. Awazi uNkulunkulu athokozile ngalokho You don't ngiyaqhwa. know the secret thing you are doing, your hunger in your heart, you get hunger, you get jealousy. All these things are not clean before God. Zonke lezi zinto zenzayo ebumnyameni, umoya, ulaka, umona, konke ozenzayo enhlizweni yakho awazi lezi zinto We zokungcola take phambi it upon kuNkulunkulu. ourselves, pay a money that we will be here and tell people the truth. Thina ke sikhokha imali zethu ukuthi size la ukuze sibatshele abantu iqiniso. I've decided to drop my certificate. I decided to work for Jesus. That because that is the only benefit I can have. Ngathatha isinqumo sokuthi ngilahle itifiketi zami ngivele ngisebenzele uJesu ngoba yona into engempela And I engangizuzisa thank empilweni. God is opening the way I'm here today. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu ungivulela indlela ngisengila namhlanje. If you don't take this truth, Uma ngingathathi iqiniso, the truth is bitter. leli qiniso liyababa, The truth is painful. leli qiniso libhlungu. Some people